Sanibona. Sanibonani. Be greeted. Egameni lenkosi. Siyathemba bafowethu. Molo sis. Ngithemba uradi angisakwazi. Sanibonani. Sanibingelela bafowethu egameni likaJesu. Namhlanje sifuna ukudila kakhulu nabantu abashadile. Le gang ethanda ukuchita. Kahle kuwe wonke umuntu. Nalabo abasayimisela ukushada kodwa banganasimilo. Sifuna ukuxoxa ungena emshadweni kodwa usahamba ukinkiteka nabafana namantombazana mawubona izinqa. Awubambeki. Uzoshintsha nokukhuluma kanti uyimisela ukushada. Sifuna ukukhuluma indaba leyo yokungethembeki. Amen Mama Ndlovu. Siyabingelela mama egameni likaJesu. Sifuna ukukhuluma le ndaba yokuchitha. Yokungaphatheki. Yokungayiphathi, ungabi nokuyiphatha. Zoso mfowethu, sibingelele bhuti. Molo. Egameni likaJesu bafethu siyacela oyokwazi ukushare ulife wethu awushare egroupini yethu. Bese nithapha iscreen bafethu. Ukuthapha iscreen kumahalo wenza kanje. Vela somkhulu. Ukuthapha iscreen nje wenze kanje. Sesiwu30 something kodwa akaqa no 1 awukho lapha phezulu. Sanibonani bafethu. Egameni likaJesu. Siyathemba ngenza kwethu niyaphila. uNkulunkulu emuhle. Sanibingelela bafethu. Nxuma lomkhulu Zwide kala. Sanibonani bafethu, sanibonani. Sifuna ukukhuluma le ndaba yokuchita. Amcela uphathina wakhe asondele eduze ulalela ulife. Ngicela indoda yakho nxa engawuthanda ulife udlalele eduze kwakhe. Uma umkakho engafuni ukulalela ulife ube ngoba likho icala elithethelelo lingakaze livunywe. Abalala namadoda nabesifazane bangaconfessa ukuba ama partners abo lawo macala asekhona. Nene kuyafetshwa namhlanje endlini yenkosi nabashadile bejola banamaring. So siyafisa ukukhuluma ngalokho. Molo mamuzoleka. Sifuna ukukhuluma ngalokho bafethu. Impilo leyo yokuchita umuntu eshadile. Lempilo yokuhlobonga. Impilo ongabi nesimilo unkosikazi womuntu. Impilo ongabi nesimilo umyeni womuntu. Le ndaba okuhamba silala namakhosikazi abantu eshadile kuyisiqalekiso esikhulu kabi. Ngoba umuntu maswangena emshadweni usuke yenza isivumelwano. Sifuna ukuxoxa ngalokho bafethu. Senzela nabakwenzayo bakwenza bakwazi ukuthi wemba umkhulu umgodi ungeke kube lula ukuthi uvale. Mani ukwazi ukushare ulife wethu bafethu lapha nisharela lapha egroupini. Molo. Zandile siyabingelela. Uma khona ukwazi ukushare ulife wethu eshare lapha egroupini yethu ka WhatsApp. Siyacela asisharele. Sanibonani. Dumela. Awu siriyatshepa uphitse handle. Bafethu
Umshado it's a lifetime commitment. Umshado it's a covenant. Kwele nkosi, umshado it's a covenant. Anyone ofuna ukungena emshadweni kumele azi ukuthi kumele sigcine isivumelwano. Uma ufuna ukungena emshadweni kanti awuyimisele ukugcina isivumelwano, yazi ukuthi uyilandela iziqalekiso, ngoba umshado uyi lifetime commitment. You commit yourself until uyongena emshadweni. Uma uzazi ukuthi usazoqoma uqomise, ungashadi lokho ngempela. Sifuna ukukhuluma ngalokho ungabi nesimilo emshadweni. Salela amaminiti amabili bafethu bese siyaqala siyaxoxa. Mabili amaminiti. Lifetime commitment. Uyibophezela uzuyolala emathuneni. The reason why these days ama-divorce emaningi is because abantu abatshelwanga ukuthi umshado uyisivumelwano. Kungaphezu kokufaka iring no-2 piece. Kungaphezu kokubizwa ngo-Mrs. Suzwane. Kungaphezu kokuhlala emzini omuhle niphathelana amabhayibheli nifaniselana. Kuyinkonzo ngokwayo kuyimele. And anyone ofuna ukungena emshadweni fanele yazi ukuthi it's a commitment. Akulalwa ngaphandle once wayibophezela emshadweni. We know that isiphila esikhathini la khona abantu abangasabunandaba noma sebangamakhosikazi abantu. They don't care, bahamba bayabhabhalala babhuka amahotela because some of them basebenza kahle. Abanye osisi bethu balala namadoda abantu, not knowing ukuthi kuyisiqalekiso. Umuntu oshadile umsabe, noma umbona ukuthi akanasimilo umhloniphe umuntu oshadile, ngoba uphakathi kwesivumelwano. Sifuna ukuxoxa ngalokho namhlanje ebusuku ukuthi noma ngathi uyadlala ungadlala ngamadoda eshadile. Noma athi indoda yakhe ayiboni, unkosikazi wakhe akaboni, noma indoda yakhe ayiboni, kodwa kunesivumelwano phakathi komuntu owalotsholwayo. uNkulunkulu ufakazi baleso sivumelwano. So ke sifuna uku-advise bonke abantu abamanipulate abanye abantu because they've got money, balala noma nobani, ngoba usisi ungalala naye nje ngoba unemali, kodwa yazi ukuthi uNkulunkulu uyingxenye lesi sivumelwano, ngoba uyasihlonipha isivumelwano uNkulunkulu. Sixoxa ngaloko bafethu ukuthi akuchithwa once wangena emshadweni. Abakwenzile lokho sifuna ukunilekelela kuse-early ukuthi you need to confess kulo ommoshele. The gospel that we want to preach sifuna ukutshela iqiniso, hayi ukuthi ufile comfortable endaweni la khona angeke umbono usimakade. Ngoba nihlala ngisho nje asikho isono esimboziwe esithethelelwe singakaze sivunywe. Into eyenziwa usathana kulesikhathi sanamhlanje ukwenza abantu bafile comfortable ey'ntweni ezimbi abazenzile bangaphenduki, ngoba inhloso uyazi vela ukuthi bayofa bayolahlwa. Kunezinto ozenzile, but that's why bazalwane, okay, esithandezeni bese siyaxoxa. Bobotho ngcwele isenkosi sethu uJesu, siyakhuleka ebusuku, sikhulekela bobotho ngcwele ukukhuluma kwezwi lakho, ngoba izwi lakho lunguwe lungukuphila, linamandla Nkosi, liyakudala kungeke kube khona. Abafileli abavusa bephila, bobotho ngcwele siyathandaza kusihlwa, sikhulekela ubukhona balo kule ndawo nokulekelela umoya ongcwele elijulisa izwi lakho enhliziyweni zethu. Sililonde izwi lakho ngoba lungukuphila. Siyamelana nabo bonke abathunyelwe kule platform ukuyomelana necebo lakho ukuthi akukho nokukodwa kuyophumelela egameni likaJesu. Be greeted bafethu, sanibingelela nonke egameni likaJesu. Sifuna ukuxoxa ngendaba ye-cheating, indaba yongethembeki emshadweni. Sikhuluma ngomjolo la. Lento esikhuluma ngayo has nothing to do nomjolo. Uma usemjolweni yeke peace job leyo nto ayikho. Umuntu osemjolweni njengomuntu osayine contract ngaphela noma yinini. Itoho umjolo, julu kube manzi into kuthiwa sekuphelile. Asikhulumi ngalokho, sikhuluma ngomshado. Ungayi-apply ke wena
ukuthiwa lalela la, ngoba bakhona abalalele lo life ehlele nentombi yakhe, umunye uhleli nesoka lakhe. Asenencwadi kaDeuteronomy chapter Exodus chapter 20 uverse number 14. Akuchithwa abazalwane emshadweni. Once you get married, awuchithi. Mawusayimisele ukuthi awuneliswa indoda emi kanje ungashadi. Ngoba once wangena emshadweni, alikho iphutha elenziwa umuntu oshadile ayolala namanye amadoda ngaphandle abesathi iphutha. Alikho iphutha elinjalo. Ukungabi nesimilo. And mawukwenzile lokho ungakumbuzi, kumele uvuma leso sono kulo muntu omlimazile, ngoba isono sivunywa kulo muntu osuke umonile. Isono sivunywa let's say mawone umyeni wakho kumele uvume kuyena uphinda uyovuma kuNkulunkulu. Nibiyeka lobu buqili bokungethembeki emshadweni, bese nihamba uma bethu bahamba bolala namanye amadoda emahotela ama-B&B. Omama bethu abashadile balala nabafana abancane because banemali, babakhokhela, babanikeza imali. Ngabona labafana abancane babadrivela imoto balala nabo. Abafana bo-keyboard player abahlezi benyuka belekelela umfundisi uhlale ebhizi. Labafana basala basevisa umamfundisi. And ibandla kwezinye zey'ndawo bayayazi ukuthi labafana balala nomamfundisi. Kugcina sekujwayeleka. Kuyisiqalekiso kubo bobabili, lo lala nomuntu oshadile nalo lala eshadile, ngoba akekho ophuma ephephile la phakathi kokungena phakathi kwesivumelwano sabantu abasuka beshadile bese ungenelela phakathi. Wena ungashadile ulala nomuntu oshadile, kuyisiqalekiso kuwe. Nalo oshadile ekhetha ukubhidliza isivumelwano, hamba aphumela phandle kwekama yolala, kuyisiqalekiso nakuwe. And sifuna uku-emphasize namhlanje kubo bonke abantu, ngoba into eyenziwa uSathana embi, uyakwazi ukwenza izinto zibe lula. Izono uyakwazi ukuyikhanda zibe lula ukuthi akwazi ukukufinyelelisa kuzona, yabo, ube nama-shortcut yokudla izono. Eyazi kahle ukuthi emveni kokuthi usidlile lesi sono ngeke kube lula ukuphuma kusona. Number 1, ukusaba ukusikhuluma. Number 2, ukungaphumeki khona, ngoba lezinye zezinto ezenziwa uSathana uyazi ukuthi noma singavutha kangakanani, kodwa uyazi ukuthi wena wakhe wangathembeka emshadweni wakho, and leyo nto leyo awukazi uyiconfess, awukazi uyivuma. Sikho isono sithathelelwa automatically. Now ke akulalwa once wangena emshadweni. That's why ke si-encourage abantu abasha bangakaze bayitesta lento yokulalana, ukuthi lento yokungena yokufuna ukulala ungakashadi kuyoba inkinga mhlazana ufika emshadweni, ngoba uthi uqala ukulala. Nathi njengabantu besilisa osize bethu abalingani sikhuluma nje iqiniso kuChrist. Abanye baphethe ama-AK-47, abanye baphethe ama-9mm, abanye baphethe ama-R5, abanye baphethe ama-Baby Brown, ziyahlukahlukana. Abanye baphethe ama-38 i-flywheel. Akufani. Uthi yaqala ujola uvele ekule pisjopo yomjolo, uvele uthola umuntu ayiphathela igeje AK-47, ujola naye nengqondo yakhe ize-programme ukuthi shothi zonke ibhame ekhona la ngaphandle uye-AK-47, not knowing ukuthi kukhona ne-Baby Brown lesi singaka isibhamu esihlala ebhekeni, lesi esincane esihlala nalethangeni, sikhona isibhamu esinjalo. Bese mase kufika isigaba somshado, lo AK-47 angabibikho, ungena emshadweni ne-Baby Brown. Ingqondo yakho ilimele, ngoba kunohlobo lwesibhamu olaziyo, yiloko kulidela ekuthenini uzwe osisi bethu athi amadoda wethu awasenelisi, because lento yenza ukuthi athi akanelisi because khona into engcono oyaziyo akhe ayithesta, akhe ayizwa, eyamfikisa somewhere. Wathi sengena emshadweni le ndoda yangamfikisa lapha, ngoba yazi nokuthi ufika ukhathala mefike kuphi noma usatisfied mefika kuphi, bese kulidela ekuthenini egcina end up ephumela ngaphandle athi ufuna ukuyoyijabulisa, not knowing ukuthi ubreak i-covenant, ulimaza isivumelwano esikhandiwe, ngoba umshado uyi-covenant. And if anyone ophuma kulesi sivumelwano aye ngaphandle ayodecide ukolala nenye indoda, decide ukulala nomunye umuntu wesifazane ekhanda isivumelwano, uyazi lesi sivumelwano sisekho, ngoba isivumelwano si-involve igazi phakathi. That's why in the Old Testament
uma uIsrael ephuma eGibhithe lithi iBhayibheli uMoses wabulala isilwane bafafaza ngazo abantwana bakwa-Israyeli ukuthi uNkulunkulu ukhanda isivumelwano through the blood ngegazi. Even in the New Testament lithi iBhayibheli ngalobo busuku uJesu wezokhashelwa ngayo obulawa ngayo kuthiwa ke wathatha iwayini walifaka esitsheni wathi abaphuze igazi lakhe wabanikeza isinkwa wathi inyama yakhe wathi wenza isivumelwano esisha ngani ngelakhe igazi because where there is a blood there is a covenant. That's why ke makulalwa wena ulala nomnkosikazi wakho niyahlanganisa igazi ama-sperms ayigazi nikhanda isivumelwano. Now ke uma unohlangana nonkosikazi wakho nilala niyenza isivumelwano esemthethweni sithi sikhona leso sivumelwano uphinda wena uphume uyoganga ngaphandle leso sivumelwano ewusimisile noma esikhona asisa exist ngoba sosibhidlizile isivumelwano. That's why namhlanje sifuna ukukhuluma ngale ndaba leyo ake sisebenzise igama ukuthi ukufeba kuhlukile ukuhlobonga le ndaba okungethembeki emshadweni yabantu abashadile kodwa bangathembeki ukulula kubona ukuhamba bebhabhalala ubaba umuzi hamba yolala ngaphandle usisi okulula ukuhamba lala namadoda abantu engazi ukuthi ulimaza isivumelwano esenziwe. Exodus chapter 14 from chapter 12 Surah chapter 20 from verse number 14. Exodus chapter 20 from verse number 14. Leso yokhuluma ngayo lezolumela kakhulu ngoba iningi lo mabethu nabafowethu nobaba bethu ivumelwano sekuyivumelwano zegazi abanikazi baza abayigcinanga izivumelwano la kune covenant khona kunama sacrifices enziwayo ukwenza leso sivumelwano siqhubeka simile. That's why ke sithi thina uma ukuthi uyazazi ukuthi uma ungena emshadweni ngeke ukwazi ukugcina isivumelwano ungongeni emshado ngoba umshado uyisivumelwano. And once nesikhanda lesi sivumelwano uNkulunkulu ebe ufakazi baso bese wena uyosephula sesivumelwano uma uqeda lapho ulifihla lelo qiniso kuyicala phambi kwaNkulunkulu wenza uNkulunkulu umqambi manga ngoba umshado kumele uhlonishwa yibo bonke abantu. Isex asiyenzi just for fun to activate imizimba yethu. Isex i-covenant ngokwayo ngoba kuhlangana ama-sperms ayiyenzela ubumnandi kuphela ihamba ibanga elide isex so akuvela ukulalwa nje kunoma bethu nabafowethu abavela bakwenza kube lula ukulala kube lula nje kulula kuye ukukhumula iphenti ayolala nomfana kulula ukukhumula ianda ayolala nentombazana angamnanda uthi isuka kuphi iphila kanjani impiloni background yentombazana angabi nandaba angazi ukuthi ukulala ethi iBhayibheli ohlangana nesifebe babamoya munye kodwa ohlangana nenkosi ohlangana nesifebe babanyamanye kodwa ohlangana nenkosi babamoya munye ukulala lento ukuthi abantu beshadile kodwa kube lula uhambe bebhabhalala bathi baphume ngama-trip baphuma ngama-ladies banibani athi baphume neyinsizwa hamba yobhabhalala ku-right makwenziwa abantu abangakholwa kodwa njengomntwana kaNkulunkulu osindisiwe la kunesivumelwano khona somshado kumele kuba nama-sacrifices owenzayo uzibone izinqa zikhona khona ama-hello bone abafisha nabade awuhlonipheni unkosikazi wakho uhloniphe isivumelwano because la kunesivumelwano khona kunama-sacrifices ekumele uwayenza kunezinto ekumele uyibalekela zikhona ngoba wafunga phambi kwaNkulunkulu ukuthi niyohlukaniswa ukufa. Bakhona abasendawonye as we speak basashadile ngokubuka kwethu kodwa isivumelwano se-exist ngoba oyedwa phakathi kwabo udecide ukuphuma yogila imkhuba buyasula umlomo. I'm telling you namhlanje ufuna ukutshela ukwazi ukuthi noma ngathothi indoda yakhe kwazi unkosikazi wakhe akakwazi kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuthi wena isivumelwano awusasigcinile kubonakala kukuhle ngaphandle kodwa ngaphakathi lento ayisa exist ngoba kukhona usilimazini isivumelwano. Chapter 20 verse number 14. Exodus chapter 20 verse number 14. Chapter 20:14 uthi verse number 14 ungaphingi sikhuluma ngemthetho elishumi la esiyazi kakhulu egcinwa amaRoma igcinwa amasheshi igcinwa ama-Anglican igcinwa iZion igcina nani kule yonke lemthetho ungafisi impahla kwamakhelwane ungafakaza amanga kukhona nomunye lapha emthethweni elishumi outhi umuntu engaphingi ophingayo ngoba there is a different
phakathi kokufeba nokuphinga. Umuntu ofebayo umuntu obhabhalalayo hamba eyilalela, ophingayo oshadile bese phumela ngaphandle hamba ayogila imkhuba. uNkulunkulu ke wathi akuphingwa. Let's go back to the Old Testament. Mawufunda incwadi kaNumeri chapter 5, iBhayibheli uNkulunkulu utshela uMoses ngabantwana bakwaIsrayeli uthi uma kwenzekile uthola umuntu wesifazane, Numeri chapter 5 verse from, I think from verse number 11. Yeah, I think from verse number 11. Uthi makwenzekile umuntu wesifazane waphumela wayolala ngaphandle, lento esikhuluma ngayo ukuphinga. Uma umuntu wesifazane waphuma wayolala, lezi zinto enihamba nizenza kuma B&B, lezi zinto enihamba nizenza emahhotela, ngoba kuye niyaziwe emahhotela amadoda emangathatha amafoni ena aconnect imoto ezahlukahlukene nama-Wi-Fi yama B&B, ngoba niyagudla ebusuku kodwa niyakholwa nisindisiwe. uNkulunkulu ke utshela uMoses kuNumeri chapter 5 uthi uma umuntu wesifazane kwenzekile waphuma wayolala nenye indoda eseyishade nenye indoda, ephume decide ukuyolala nenye indoda, bese kuthi indoda yakhe isuspect kodwa kungekho ubufakazi obuphathekayo bokuthi nabo ubufakazi, kodwa indoda isole, lithi iBhayibheli akathathe lo wesifazane ephatha nomnikelo wesikhwele, kuchaza indaba yempuphu nani azise kumpriest. Lapha kumpriest kunamanzi ayofica wathola, lawa manzi lawa kuthiwa amuncu, ngoba emuncu nje lo wesifazane uzomiswa la, ngoba indoda iyamsola lo ukuthi ngathi uselele, ngathi ehlobongile, ngathi usephingile. Isivumelana kasasigcina kodwa akanabo ubufakazi obuphathekayo. Kuthiwa kwakumele yiswe kumpriest, mayefika kumpriest efike efungiswe ukuthi uma kuwukuthi usoloko wangaphansi kwale ndoda ukaze walala nenye indoda, funga ukuthi awukazi ukwenze lokho, ngoba uma kuwukuthi wakhe wakwenza bese uqamba amanga, kuthiwa emveni kokuthi afunge ukuthi akakwenzanga kwakumele aphuziswe lamanzi. Mephuziswa lamanzi kuthiwa lawa manzi ayezoba isiqalekiso kuye nasemndenini wakhe, aphinde abe isiqalekiso enzalweni yakhe, engaphinde ezale ngenxa yokuthi ubreke icovenant yokuthi ayethe unkosikazi womuntu ephinda yolala nomunye umuntu, ngamanye amagama usilimazile isivumelwano. In the Old Testament umuntu wesifazane wayezothathwa ayofungiswa kumpriest ukuthiwa funga ukuthi awukaze wakhumula iphenti, wahlisa iketi, wahlisela enye indoda unkosikazi wenye indoda. Kuyibhathi neshwa, kuyisiqalekiso esiphindaphindene ukuba unkosikazi womuntu, ukuba yindoda uhamba uyolala namakhosikazi abantu bese ukuthatha granted, obabiza njenge-easy target, noma bangaba yi-easy target ufaka amalahle esifubeni sakho. Iqoqela iqalekiso sokwehlukanisa isivumelwano abasenzile phambi kwaNkulunkulu, noma uthi indoda yakhe inyoni, noma uthi ayiboni, kodwa uNkulunkulu uyabona, ngoba uNkulunkulu uyasihlonipha isivumelwano abasenzile phambi kukaNkulunkulu. Kwakumele ukuphila ukwazi lokho ukuthi once wayibophezela ukungena emshadweni kunezinto ekumele uyigcine uyilonde, ngoba abangakwenzi lokho bayilandela iqalekiso. Kuthiwa lo wesifazane ke uma kuwukuthi ukwenzile lokho walala, kwakuyoba isiqalekiso uma lamanzi amuncu uma ewaphuza ayezoba isiqalekiso kuye nasemndenini wakhe. Yabona le case yokungethembeki in the Old Testament ekhathini zikaMoses yayingagcini ngayo nje umuntu wesifazane ukungethembekeni kwakho, yayidlulela nasenzalweni yakho, ungaphindi uzale nasenzalweni kuba ukhondolo lasemndenini, because someone from kule family udecide ukungethembeki esivumelene esenze nomyeni wakhe. Ihamba ibanga elide lento, as much as ingakhulunywa emabandleni abafundisi bangayiqaqisi, ngoba vele angeke izicaqiswe, ngoba vele balala nabo mama bethu makuye enkonzweni lesine nani kuyachithwa. Lo mfana lo ubaba walekha ugijinyiswa kangaka kwenzela ukuthi umama esala ezolala nomfundisi, kuyisiqalekiso esiphindene ukuba unkosikazi womuntu kodwa ungethembeki. In the Old Testament wawungeke uphinde uzale uma ngathiwa uyiswe kwampriest uyofungiswa ukuthiwa shona ukuthi awukazi ukwenze lokho. As much as uJesu efike nomusa, lithi iBhayibheli chapter 1 verse number 9:17, ncwadi kaJohane, uJesu wafika ngomusa neqiniso. Akusho ukuthi emseni wakhe naseqinisweni lakhe abantu kumele beqhubeka namanje bengethembeki, behambe bephinga bangamakhosikazi abantu. Now kunezinto ezimbili ezenzeke ekuphingeni, asukuyeka indaba zokulala ke.
laba abantu abaphingayo ekuphingeni ekungethembekeni kusebenza kukhona amanga nobuqili. Yabona wonke umuntu ochithayo, wonke umuntu ophingayo unamanga, because yonke into ayikhuluma kusilona iqiniso. Kanti lithi iBhayibheli ungawaqamba amanga, ungawafakazi namanga, ungayikhulumi amanga, ungayikhuluma into engekho. Kwabantu abaphila leyo mpilo ngale kokumosha isivumelwano, kodwa ku-involva namanga phakathi, ku-involva ne-manipulation. Uyamanipulate umuntu ophila leyo mpilo. Kunomuntu oyenziwa abe yisithutha, avela abengcono, avela njengohlakaniphileyo yena ngoba uphila le mpilo yamanyana. Number 3, kunobuqili obusebenza lapho, kube sengathi uhlakaniphile. Lento kuthiwa lo muntu uhlakaniphile kanti awuhlakaniphile, uyiqili. Ngoba lezi zinto angeke ukwazi ukusurvive empilweni yokuphinga uma ungenama amanga, ungabazi ubuqili nokumanipulate impilo zabanye abantu, umanipulate ingqondo zabanye abantu, so that ukwazi ukusurvive kule mpilo yakho. Zonke lezi zinto izona ezisa abantu ekubhujisweni. uNkulunkulu wabatshela abantwana bakwa-Israyeli ukuthi umuntu wesifazane akufanele phinge. Abaphingayo bawa ngabaqambe bamanga. Amafoni mabathi basebeyophinga bathi amafoni aphelelwe amabhetri, ama-charger fail, so that bakwazi ukusurvive kule. uNkulunkulu uyakwazi, akugcinanga ukubreak isivumelwano uqamba amanga, umanipulate abantu abaningi so that ukwazi ukusurvive kuleyo mpilo. Akuphingwa once waba unkosikazi womuntu. Chapter 6 incwadi kaProverbs, chapter 6 Proverbs verse number 22. So xoxa bafuna namhlanje safunda amavesi. Proverbs chapter 6 verse number 22. Okwenzile ufanele confess. Namhlanje sifuna ukuvulela le thuba ukuthi mawakho wakwenza lokho wakufihla, thuba lokuyophendula ngamana kuphela umshado kodwa ukulungisile udaba lwakho, kunokuthi umshado uqhubeka kodwa umephe kwesekelo samanga, ngoba icala lingavunyiwe alithethelele. Proverbs chapter 6:32. Chapter 6 Proverbs verse number 32 uthi ophingani wesifazana akanakho uqonda, owenza lokho uchitha umphefumulo wakhe. La sekukhulunywa ngabantu besilisa abahamba balala namakhosikazi abantu, ngoba ilento ekhona namhlanje. Kunabafowethu ababhesi namakhosikazi abantu ashadile. Oyihlonipha umkhosikazi womuntu ofaka iring, umhlonipha umuntu wakhishelwa inkomo, umhlonipha umuntu walotsholwayo. Verse number 32, ophingani wesifazana akanako ukuqonda, wenza lokhu ukuchitha umphefumulo wakhe. Wonke umuntu wenza leyo nto leyo uwenza inhlizweni yakhe kungabi nokuthula, oyenza kungabi ne-peace because of le chaos ayidalayo. Because abantu abaningi they use the word love as a weapon of destruction, bayibhidlizela bona ukuphila ngenxa ukuthatha lento kuthiwa uthando, bahamba bolanda isiqalekiso kumakhosikazi abantu. Lithi iBhayibheli ophinga nowesifazane akanako ukuqotha ukuthi wonke amadoda ahamba lala namakhosikazi amanye amadoda ngolimo olulula ayiziphukuphuka ayiziwula, kodwa wanalo ulwazi oluphelele ukuthi unkosikazi womuntu uyahlonishwa, unkosikazi womuntu uyasatshwa. Angisabi yena nomyeni wakhe, mhlambe kungenzeka uthola ukuthi umyeni wakhe naye bangaphansi kwami ngokwezinga lempilo, but kukhona uNkulunkulu involve phakathi kwalabo abantu abangaphansi kwami. Maybe mina can manipulate them ngenxa yokweswela kwabo, sengigcina ngilala nonkosikazi wakhe ngoba bancengile beswele. Kodwa miyethu announce ebusuku ukuthi umuntu wesilisa ohamba uyophinga nemunye umuntu wesifazane engunkosikazi womuntu, ithi iBhayibheli akanako ukuqonda, futhi lowo muntu ke uyilandela isiqalekiso emphefumulweni wakhe, uyophila angabi nokuthula, uyophila angabe nakho ukwenama enhlizweni, ngoba kuneyivumelwano wena ohamba uyimosha egameni ukuthi unemali uya afford. Verse number 32 uthi ophinga nowesifazana akanako ukuqonda, wenza lokhu ukuchitha umphefumulo wakhe. Uyigwaza ngowakho umkhonto uma uhamba umanipulate amakhosikazi abantu ekutheneni wena nemali. Laba omabethu osisi bethu bahamba kula indawo zokusebenza, balala namaboss, balala nobani bani ukuze beqashwe emsebenzini. Awunandaba nokuthi unering unkosikazi womuntu, awunandaba nokuthi ushadile, awunandaba onendaba nako ukuthi akavula imlenze ukuze umfake emsebenzini. But I'm here to announce to you ukuthi noma angakwenza lokho usithi ujabulisa inyama yakho, kodwa emphefumulweni wakho uyokonda, emphefumulweni wakho ngeke ube nako ukuthula, ngoba oyenza lokho
uchithe wakho umphefumulo uyayimunca umunca ukuthula ngoba kunesivumelwano usimoshayo. You are manipulating a lot of people because you've got money. Ulala nabo bonke amakhosikazi abantu ngoba unemali. Umanipulate abantu ngoba ngeke benze lutho kodwa uNkulunkulu uinvolve uyazi futhi. Verse number 33 uyakuthola imivimbo nehlazo nenhlamba yakhe ayekusulwa. Kuthiwa lo muntu wenza lezo zinto. Yabona, let me just announce this thing. uNkulunkulu umdala futhi akasifaka isikhindi. Bonke abantu besilisa abalala namakhosikazi abantu lithi iBhayibheli lo muntu uyothola isijeziso. Kuthiwa ke insho necala lakhe alikusulwa. Shothi ngamanye amagama noma ungakwenza lokho ekusithekeni but somewhere somehow God will expose you ngoba uNkulunkulu uyakwazi ubalwela abantu ngoba kunabantu besifazane abaphila lempilo yokumanipulate amadoda bamba bolala endaweni ethile. I'm telling you, God will expose you. Ngeke uyiphila lempilo uziyolala emathuneni indoda yakho uyibiza njengenyoni ibe inyoni ngoba wena uhlakaniphila uphila anyhow. uNkulunkulu uyahlonipha isivumelwano okwenzayo lokho ophila lempilo ukuthi ethe kholwa esindisiwe aba nesibindi okubhuka amahotela abhuka ama-B&B ayolala nabanye abafana olala namanye amantombazana eshadile owamanipulate ekuthenini unemali. Lo muntu wenza lokho icala lakhe noma ngalikhokhela lekusulwa. Verse number 3 uyakuthola imivimbo nehlazo uyakushawa ephinda exposewe oyenza lokho. And okumnandi ngoNkulunkulu ke akayiku-expose la wena ufuna khona uku-expose la ungazi khona. Kunabantu esibakhalele namhlanje bavuna izinto abayitshala ekusithekeni esingakwazi. Lithi iBhayibheli oyenza lezi zinto ophinga nabantu besifazane amadoda ahamba lala namakhosikazi abantu yazi ukuthi uyoshawa no moqeda ukushawa uyothola uyongena ehlazweni upheya bheke lamanyalo wenzile namakhosikazi abantu. iBhayibheli ukwenza lokho akanako uqonda. Unkosikazi womuntu uyahlonishwa uyasatshwa. Akwazi ukudlalela amakhosikazi nabantu. Akwazi ukuhamba ubabhalala namakhosikazi abantu bese ngathi akonakele lutho. Uma ufuna izintombi hamba epoint hamba uyothenga hamba ushelana namantombazana anganasimile emabandleni kuyahlukana nonkosikazi womuntu uNkulunkulu owufakazi ezivumelwaneni sababasenzayo. Verse number 33 uyakuthola imivimbo nehlazo nenhlamba yakhe ayikusulwa. Yabona ihlazo abizwa ngalo. Yabona lento ukuthukwa ayokuthola lowo muntu ohamba lala namakhosikazi abantu akuyikuphela uyohlala yaziwe ukuthi noma uyasho umuntu lo olala namakhosikazi abantu kuyohlala kuyigama la. uNkulunkulu wenza sure ukuthi anyone ophila leyo mpilo ukuhamba limaza ivumelwano zabantu abasemshadweni inhlamba yakhe ayikusulwa. Shothi leli hlazo liyohlala likhona uyophila leyo mpilo uyolebulwa ngaleyo ndlela kuyoza kube phakathi ngoba lento yokumosha imishado yabanye abantu egameni lokuthi wena unemali yazi ukuthi ihlazo lakhe alikusulwa. Okubuhlungu kakhulu kuleli hlazo yoliphila la mawuqeda ukusuka la uyojeziswa le. Kunabantu esibakhalelayo namhlanje bavuna izinto abazenza ebumnyameni. Uyahlonishwa unkosikazi womuntu noma uthi unemali kangakanani noma uthi uneposition kangakanani noma uthi uncenge ini kuwe noma uthi ufunana kwazi ukuvula unkosikazi womuntu imlenze ulala naye umosha icovenant ngenxa esizathu ukuthi wena kunento ethile ifuna hamba kule indaweni zokusebenza hamba komasipala hamba kulama company amakhulu hamba kothisha hamba endaweni ezahlukahlukene bawaqedile amakhosikazi abantu ukuthola ikhundla khona indawo la kwazi wakhona ukuthi ngeke usebenza kule company unless ulale neboss noma ukhipha imali. Baqedile osisibethi bakholwa besindisiwe bakuma position aphezulu bafika kuleyo ndawo ngokumosha isivumelwano abasenza nabayeni babo. Bethi beqeda bahlala phezukwazi lezi zivumelwano bashasa ngathi kwenzakale lutho. I'm here to announce ebusuku ukuthi icala elingakaze livunywe alithethelele. uNkulunkulu uyakwazi kulomshado awusekho. Verse number 34 uthi ngokuba isikhwele sendoda siyakufutheka ayekuyeka ngosuku lokuphindisela. Ngoba uma ngibona kwenzeka kwesinye isikhathi ngibona unkosikazi wami khona umfalalana la kanti amandla nginawo. Sikhwele sami imthandazo wami inyembezi zami yohlala ngikhalile kuNkulunkulu. Inyembezi zami ziyoba impindiselo ilona lo hlukumeza umndeni wami ngoba shothi anginawo amandla angikho ngcono mina kunabanye.
baningi abantu besifazana abamanipulate amadoda ahamba yolala namhlanje bahamba ngama-wheelchair, namhlanje bayagula, namhlanje abakwazi ukukhuluma, bavuna izinto abazenza. Inyembezi zomuntu uNkulunkulu uyayihlonipha. Intukuthelo nesikhwele sendoda ngifuna ukusebenzisa leli gama, ngifuna ukusebenzisa lona mani, eyiphingelwa umfazi, intukuthelo yakhe nolaka lwakhe lokwehlela phezu kwalabo benza lokho. Ngoba amanye amadoda ayayazi ukuthi unkosikazi wakhe uyaganga, ukuthi ayikho into angayenza, but I'm telling you, ukukhala kwakhe nokuhlukumezeka kwakhe kuba impindiselo kulabo abaphila le nto. Akuchithwe emshadweni. Verse number 34, ngokuba isikhwele sendoda siyakufutheka, ayikuyeka ngosuku lokuphindisela. Athi verse number 35, ayikunaka neze inhlawulo ayeneliswa noma uphana nangezepheni. Kuthiwa ke lo muntu wenza lokho, uma mina ngilala nonkosikazi womuntu, noma ngathiwa ke ngiya kuloyo muntu ngiyoxolisa, noma ngathi ngikhipha malini, ayikho imali ongayikhipha engenza ukuthi icala lokulala nonkosikazi womuntu lesuleke. Kuthiwa noma ngathi uyokhipha malini. Hebrews chapter 13, xoxa fishane bafethu. Hebrews chapter 13, Adama Hebrews chapter 13 from verse number 4. Akuchithwe emshadweni, akuchithwe emshadweni. Usayimisele nje ukuthi angeke ube nesimili, yeke ungashadi, uyilandela iqalekiso nje emshadweni. Noma uthi ushade nendoda esinoko, uNkulunkulu akasibona isinoko, you will pay. Uma uyimisele, abantu abaningi abasemshadweni namhlanje bamanipulate amadoda abo because amadoda abo abanalutho. Akabuye emshadweni athi usebenza ama-overtime. God is in control, I'm telling you, you will pay. Yahlonishwa umshado. Uma usayimisele ukuthi uyathanda ukulala uhamba ubhabhalala ungashadi, uma wazi ukuthanda abanezinqa, shada izinqa. Ngoba uma uhamba ubhabhalala, you will pay. Uma manipulate abantu ngenxa position, you will pay, uyokhokha. Umshado uyahlonishwa, sivumelwano. Chapter 13 verse number 4, ukuganana makuhlonishwe wonke umuntu, yibo bonke abantu. Lento kuthiwa umshado ehlonishwe wonke umuntu. Abantu kumele bamhloniphe umuntu ombone eshadile. Nkosikazi womuntu uyahlonishwa, noma ngathi umbona ulahle kangakanani, ngoba bakhona amantombazana anganasimile hamba asineke umgwaqo. Ngoba enye izinto eyenza ukuthi abantu besilisa kube lula ukuthi ba-approach leyo hamba usineke, hamba uhleka nomoya ongazi ukuthi uhlekani. Nkosikazi womuntu hamba hleka udu ematekisini, uyasineka nje kungenasidingo, uvele ube easy. Asisho ukuthi hlafuna iy'pikile, kodwa umuntu wesilisa into eyenza ukuthi akwazi uku-approacha, ekubona ufake ring, indlela uvela ngayo ngendlela ogqoke ngayo, uyabonakala ukuthi uyi-easy target. Ukukhuluma kwakho nokuhleka kwakho nokunsinsitheka nabafana kuyabonakala ukuthi kunelento oyifunayo, ulula. Now lento kuthiwa umshado, nceda amaHebrew ayihlonishwe wonke umuntu. Umshado kumele uhlonishwe, umshado ungcwele, umshado masikhuluma ngabantu abasemshadweni kumele umsabe unkosikazi womuntu, ungeke ukhuluma noma yini, ungeke wenza noma yini, because there is a covenant involved phakathi kwabantu abashadile. Sifunda incwadi amaHebrew chapter 13 from verse number 4. But we are living siphile esikhathini la khona kuba lula ukuthi umuntu ahamba emshadweni kunemishado namhlanje ephelile iqedwe amantombazana amancane, hamba angenelela emzini yobaba, hamba bhidliza imshado. Ngiyakutshela mina ngifuna ukwenza lokhu kwazi, ihloniphe indoda eshadile. I'm telling you, noma ngathiwa unkosikazi uyisithutha kangakanani, ihloniphe inkosikazi, indoda eshadile. Awuhloniphi yona nonkosikazi wakho, ayihloniphi isivumelwano ephakathi kwaso. Ngoba okusho ukuthi wena mawungena njengentombazana uqeda lo mshado, ubreak isivumelwano abasenzile bobabili, wena uphakathi kwesiqalekiso, you are the cause yokuphela kwalo mshado.
I don't care noma uwinile noma uwinanga nabo bonke abantu ababhidliza imishado yabantu bayiwina imishado uhleli phezulu kwesiqalekiso you will pay uyophila ukwazi noma uhleli emshadweni uthengelwa yonke into but deep down your heart you know ukuthi akukho ukuthula kulento engenza la ngamosha isivumelwano base I don't care dodi yakuchazela ina akekho romantic angisanele embedeni I don't care ngoba bangashadelanga uhlala baneliselana kuphela simukele kuhle kodwa inkosini sasithi nasebubini kwakuchaza khona la kungaseneliswana khona embedeni kodwa isivumelwano sokuhlala simile ayinanda ngoba namadoda angamaqila achaza izinto eziningi mase efuna ukumosha bese kuba nentombazana nje vele ivume ukungena imosha lesi sivumelwano abasenzileyo wena uzokhokha ngelini la mahotela enhleli khona amadoda ashiye imindeni yawo nina nithengelwa uthengelwa ama-iPhone uthengelwa yonke into ukhokhelwa nama-rent ukhokhelwa everything iy'ngane zakhe ziyalamba unkosikazi wakho omshado uyalamba ngenxa yakho you'll ngeke ulala kulo mhlaba ungakhokhile. Verse number 4 ukuganana ngakuhlonishwa wonke bonke umbhedo ungabi nesici yabona le ndaba yokulala akumelanga ma sikhuluma ngomuntu oshadile kuvela kube lula ukuhamba uyobhabhalala noma ikuphi noma inini noma kanjani kodwa number 1 umshado uyahlonishwa letho kushada awungayi emshadweni ukuthi namhlanje sekwashada ifebe labafana laba abancane abangama-young lona bangena emshadweni kodwa banganasimilo mayibona izinqo uyashela mayibona kwala noma sengena emshadweni esaba akanayo lento yokwesaba ukuthi ngiyenze isivumelwano phambi kaNkulunkulu owenza icala akaye kuthethelelwa kulo athila zalivuma ukuthi ngenza iphutha phambi kaNkulunkulu. Abanye benu simanipulate amakhosikazi ethu ngoba wanamlomo ngithi awasebenza wanamali so ke ngenza noma yini ngihamba ngibuya noma yinini nazo ifundiswa la ngaphandle ezimanipulate indoda ayibuzwa indoda akwenziwa ukuthi indoda yenziwa ukuthi indoda yenziwa ukuthi hambe ayilawula phila noma kanjani la yakhona ngoba vela watshela ukuthi indoda ayibuza hambe babhalala hamba yolala. Abanye bethu bahamba botapa izifo bayibuse emakhaya abanye bahamba botapa kunezinto esizibonayo ngoba sihamba sisebenza ukuthi amakhosikazi amaningi aphelela kuma BNB alalo abafana abancane shadila ufaka ama ring bekholo besindisiwe kodwa bafethu but I'm here to tell you ukuthi uNkulunkulu is in control. Noma ungayiwina leyo ndoda uwina noma ama dog style uwina ngama banibande ezitayile owenziwayo but yazi ukuthi unkosikazi umuntu umyeni umuntu unesivumelana senza wafunga wathi phakathi konke amantombazana ngithandele uNkulunkulu wayewufakazi balowo mshado loyo omile phakathi kwalo mshado wobhidliza ufaka amalahla ashisa isifubeni sakhe yahlonishwa umshado umbhedo uhlonishwa wonke umuntu angamele uvele kube lula ukukhumula iphindi ukhumulela indoda eshadile kuyisiqalekiso siphindaphindene kwenza ukwazi ukuthi indoda yomuntu uyisabe indoda yomuntu awusabi yona usabulaka lokaNkulunkulu ukuthi ngiyabhidliza lo mshado ngoba amadoda engamaqili ngoba njoba ehamba nawe nje nolala kuma BNB yakuthengela izinto ujabule unkosikazi wakho uyakhala lezo inyembezi nalobo buhlungu lololaka liyokwehlela phe kwakho ngoba oyenza icala akaye kuthethelelwa kulona uma ngaphendukile kulo. I'm telling you aphingwe emshadweni. So mawungabikho umuntu esifazana okhala inyembezi ngenxa yakho ukuthi umosha umshado wakhe wangabikho umuntu esilisa okhala inyembezi ngenxa yakho ukuthi wena umanipulate ulala nonkosikazi wakhe ngoba kanayo amandla uNkulunkulu he will pay the revenge. Verse number 14 lo verse number 4 lo usufunda uthi ukuganana makuhlonishwe bonke abantu uyahlonishwa umshado bafowethu uyahlonishwa umshado umuntu manganasimila ngashadi mawuyisifebe ungayi emshadweni ayifunakala ifebe mawuyisifebe phela masuphendukile ngoba lapha uyahlonishwa umshado ukuganana lento ukuthiwa umshado awuhlonishwe wonke umuntu asabe ukuthi ngunkosikazi umuntu angikwazi uhamba ntsinsiteka nabafana esabe ukuthi ngiyindoda yomuntu uma ngihamba ngilala nama2K yonke le ndawo le unkosikazi wami uyalulazeka umshado awuhlonishwe bonke abantu abakuwona laba bashadile let them advertise umshado ngendlela eright so that everyone ongaphandle eyazi kunezinto ezingenziwe emshadweni kodwa yibona laba baphakathi emshadweni baphila noma yini abenza noma kanjani
uma baholile bayaduka hamba yolala nonondindwa ushadile unkosikazi womuntu kuyaziwa sekuze kwajwayele ukuthi umyeni kasibani bani ulala nabafana abancane kuzoqhamuka indaba yeyitabani unkosikazi womuntu ushadile uma uzazi ukuthi uyisitabani uthanda abafana ungashadi bo lento yenza isiqalekiso uyohuda njengoba bahlala bekudunuzisa abanye abafana uyindoda uyohuda ngelinlanga you will pay the price before hamba kulomhlaba ngoba akwenzeki kulomhlaba le ungahlafuna manje kodwa uyokhokha egcineni why because umanipulate ama principle omshado ukuthi umshado uyahlonishwa uma uzazi ukuthi angeke ukwazi ukuyigcina ngeke ukwazi ukuyiphatha ungangeni emshadweni ngoba umshado kumele uhlonishwe wonke umuntu umbhede ngabe nesiyo ngeke sakhuluma ke lokhu ngoba everyone okhona emshadweni phila noma yini laba bahlangana ngalwesine bayothandaza bathandazela izinto amahlazo enzeke emshadweni umshado mubi ngendlela uadvertise ke ngawayi because abaphakathi kuwona umshado baphila noma kanjani kuyibhadi leshwa ukuthi wena uyakwazi ukungenela phakathi kwabantu abashadile ulala nonkosikazi womuntu kuyibhadi elishwabene kuyibhadi ukuthi uyakwazi uyolala nonkosikazi womuntu umeshela umbodo unkosikazi womuntu akutshela athi ngishadile ngoba lokhu kukodwa ukuthi ekwazi ukukwenza lokho kuchaza khona ukuthi ukufaka enkingeni lento yokulala nonkosikazi womuntu kunjengomuntu okudlisa inyama kodwa efaka udobo ngaphakathi iyokubamba ngelilanga noma ungabanjwa ngayindoda ngoba yona ayikwazi ukuyilwela wena nesibhamu yahlonishwa unemali kodwa kunonkulunkulu omdala kunayo you will pay umdala unkulunkulu umdala kabi umdala that's why lithi iBhayibheli ngosuku lokwahlulela mhle sehlulela thina yithi esothi kuyena uNkulunkulu ngempela uhlulela ngokulunga because everyone will pay alikho icala olenza ngeke ulikhokhela I'm telling you noma ungaenjoya uyolala noma ikuphi unconywe kunomama bethu abashadile bangamakhosikazi abantu abagqoka ikete encane umuntu uyadlisa unondidwe lokho unkosikazi womuntu uhamba umanipulate indoda yakho hamba uyolala uzokhokha umshado uyahlonishwa mawuzazi ukuthi angeke uhloniphe umshado ungangeni kuwona in the Old Testament umuntu wesifazane ohamba ebhabhalala weqalekiswa wayengeke aphinde azalwe weqalekiswa nje nomndeni wakhe for ungethembeki enkosikazi womuntu namhlanje siphila under the grace ukuthi wasikho isono noma ungenza noma yini I'm telling you kuyakhokhwa ngoba isono nesono senza you will pay verse number 5 la sifunda khona siqala ku4 ukuganana makuhlonishwe bonke abantu ungabi nesihe umbhedo ungabi nesihe ngokuba izifebe neziphingi uNkulunkulu uyokuzahlulela abantu abaphingayo elabo abangamakhosikazi abantu kodwa bahamba beyobhabhalala emahotela ko-3-star bahamba beyobhabhalala kobani bani izifebe neziphingi uNkulunkulu uyokuzahlulela now asibuyeni la khathalekile bafowethu asibuyeni la noma ubani la mina ngifuna ukutshela iqiniso ngoKristu iqiniso lobuhlungu kakhulu usathana ulula mayekufaka kulezi zinto ukungena emjolweni nokuwela esonweni kulula kakhulu kodwa ukuphuma kwakhona kuyinzima kabi kunzima ukungena kulula inkinga ukuphuma kulukhulu ngalendlela uyabona wena mhlazana uqala lento yomjolo ayilula kabi najolana kalula nashalana kalula but namhlanje ukutshela into elikhulu kabi kabuza uphuma kuyona ukuthi uma wakhe wakwenza lokho kumele uyomtshela umuntu oshade naye ukuthi usilimazile sivumelwano and if you decide to keep quiet uhamba uyothandaza uhamba uyonikela uya kopapa uya kozwana ubanikeza imali ukuthi abakuthandazele ngeke alikho icala elithethelelo imali ngavunywa kulo monini that's why indoda nolahleko lithi iBhayibheli mayibuya yafika ya approach abantu ebonile yathi iwone ngone kuwe baba ngawona nakuNkulunkulu yayibaza abantu yayibonile kwakufanele approach ubaba emonile approacha noNkulunkulu so ke le ndaba yamalalana I'm here to tell you uma wakhe wabhabhalala wakufihla kufihla impela ngoba indoda yakhe ayikwazi kodwa uNkulunkulu uyakwazi ifile lakhona lisekhona nama recording akhona akhona athile uzukhuluma iqiniso umtshela uthi uma uthi yakubulala kubulala uma uthi kuyaphela kodwa uma uyimisela ukumbona usimakade ngelinla lelo cala omele ulivume ungakhohliswa wopapa ke abazothi woza kubona abayokuthandazela uma wakhe wahamba uyobhabhala loshadile you must confess leso sivumelwano sekho
kulula ukungena. That's why sikhuze osisi bethu oma bethu abashadile lo mfana siloku nkinkiteka naye uyophapha mangelina usemashetini amhlophe okuyoba lukhuni kakhulu. Sivuma kulo monile uma umuntu esifazana utshela inkosikazi wakho umyeni wakho ukuthi sivumelwano sethu asamile kahle ngimoshile ngoba uyena umonile bese uyoconfessa kuNkulunkulu. Kubuqili lobo ukuthi ngishade nonkosikazi wami senze isivumelwano ukuthi mina nasohlukaniswa ukufa ahamba yobhabhalala bese masaqeda ukulala ahamba yokuNkulunkulu evuma izono kanti mina ungilima ulisimazele ivumelwano sethu ayihambi kanjani. Kulikhuni kakhulu ukukhokhela isono. Kulikhuni kakhulu ukuzikhokhela isono. Kulikhuni kakhulu. Kulula mosenza. Ungena noma kanjani uphila noma kanjani. So kusifuna ukuemphasize nakulabo abasakucabanga nalabo abasacabanga kumanje nalabo abasa entertainer nayo nalabo abasahlela ukuhlangana namakhosikazi abantu kuyeke. Ngoba mosa decide ukuqhubeka nako uyo decide kuba yiqile sathi uzo decide kuwena ukuthi yakuvuma lokho noma uqhubeka kube yiqili ufuyo ladlo. Iloko nje suku emphasize namhlanje busukubo wonke umuntu o decide ukuphila ubani lo omdineka asizonakana nawe sifuna izwe sichaza noma ne under the grace ne under the banibani. iBhayibheli lithi masivuma izono zethu uthembekile usithethelela zona. Icala lingavunyiwe nelingaconfessiwe likaze lixolelwe. So abantu masibonile siya confess kulabantu sibonile. Asiconfess kuNkulunkulu seka abantu esibalimazile. So asizohamba sipruvelana nawo amapoint. Movelo uzolalela hlala phansi ungaphithizeli. Asizoprovelana nawo amapoint ukuthi uverse number 7 u4 and 5 lento esikhuluma ngayo mo umzalwane uunderstand kahle unless you are here to prove a point. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni lika Jesu. Mawula ungakholwa hlala phansi musu kuphithizela. But we are here ukuzotshela abantwana bakaNkulunkulu abasemshadweni kodwa ba decide ungaphili ngeqiniso ukuthi yeke le mpilo. Futhi mawuse uyenzile confessa kuyona. Azikho izona ezithethelelwa automatically. Yabona lento le yaleli ivangeli likhona la ngaphandle ukuthi abantu bahamba bophila noma kanjani kuthiwa kuthiwa ile once off leli vangeli le grace la once off ayikho into enjalo. That's why lithi iBhayibheli akabonakala soba yikho kodwa mhlazana vele uKristu soba njengabe bese lithi ke abanalo lelo themba bayalahla izono nemthwalo. Laba abantu abasindisiwe abanalelo themba balahla izono nemthwalo ngamagama bayayihlambulula kunezinto abazazi nabayibukayo ukuthi angikwazi ukuqhubeka ngiphila le ndlela. Ngamanye amagama awukwazi ukuba umntwana kaNkulunkulu kube nezono uyidlela emakhona bese uyifihla egameni la once of gospel ukuthi once of grace uma ngisindiswe kanye njengalento yamapostoli ukuthiwa amapostoli abo 12 apostoli ukuthiwa mabethi bathi lento yabo yokuthi uma bebhema kubhema ibona kubhema inyama bona bawumoya yabona lobo buqili lobo nje ukuthi ebhema ephuza yabona amapostoli nje ayaphema yabhema yaphuza bathi abaphuza akuphuzi bona akubhema ibona ngoba bana lento once of grace once of gospel once of what ezophaphamisa abantu kwalasha. That's why Apostle Paul inceda amaHebheru ku chapter 1 Corinthians chapter 10 athi bazalwana ngifuna ngabe nalo ulwazi ngokhokho bethu endulo lokuthi bonke badabululwa ndlu libomvu bonke badla kudla kunye bonke baphuza edwaleni lelo dwala abalandela lo dwala nguKristu kodwa iningi labo uNkulunkulu engathokozile ngabo as a result abanye wabashaya phansi ehlala. Uthi lokhu kwalotsho ukuthi kube isibonelo kithi ukuthi singaze sikufise lokho abakufisayo singaze singafebi singakhonza izithombe njengoba zikhonza bona izithombe. 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 uthi ngakhohliswa umuntu iphingi ihlobonke abesilisa abalala nayo abayikudla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ngamanye amagama oshadile omntwana kaNkulunkulu washada eqhubeka nempilo yokuhlobonga noma nempilo yokuphinga ehamba olala namanye amadoda akayi la kuyiwa khona uya kwenye indawo ngoba akuyi lapha umuntu odecide ungayiphila ngoba sine choice namandla siwanikeziwe wokunqoba. Lithi iBhayibheli mmelanani nesitha siyobala. Ngamanye amagama amandla okuma siwanikeziwe ukumelana nokuhlobonga ukumelana nobufebe ukumelana nobuqili usinikezile amandla. Uthi Jesu matshela abapostoli ku chapter 8 chapter 28 incwadi kaMateyu wathi nginikezwe wonke amandla ezulu emhlabeni ngaphansi komhlaba and based on that statement hambana amandla kimi
lithi iBhayibheli wababiza abayishumi nambili ku-chapter 10 wabiza abayishumi nambili wabanikeza amandla phezu komoya. Ngamanye amagama i-ability yokumelana nazo zonke lezi zinto sinawo amandla, but the problem si-entertain lezi zinto because sina this kind of gospel once of grace. I'm telling you, uyophaphama kwalasha if ufuna ukuphila impilo yokungethembeki unkosikazi womuntu. It's a piece of advice. Abantu abaphenduka. Because this lento ye once of in the New Testament kunama warning I think 4. 1 Corinthians chapter 10, Hebrew chapter 3, no chapter 4, uJudah, chapter 1. Wonke ama warning concerning Old Testament. U1 Corinthians ukhuluma ngokuwonisha abantwana bakwaIsrael, usikhumbuza ngabantwana bakwaIsrael ukuthi abantwana bakwaIsrael noma baphuma bonke ezweni laseGibhithe, noma baphuma bonke ezweni laseGibhithe kodwa abangenanga ezweni lesethembiso ngoba ukukholwa kwabo akuhlangananga nezwi noma izwi abashunyezwa lihlangana nokukholwa kwabo. That is the 1 Corinthians. No, 1 Corinthians ukhuluma ngalento somancwadi amaHebheru uthi bathi bephumile chapter 3 no chapter 4 kon bathi baphumile ezweni lesethembiso abangenanga ezweni baphuma ezweni lobugqila abangenanga ezweni lesethembiso ngoba izwi abalshunyezwayo alihlangananga ukukholwa kwabo. Uthi baphi laba yibo laba beyisinengiso emveni kokuphuma kwabezweni laseGibhithe. Uthi nathi sishunyezwe ivangeli abalishunyezwayo. Athi chapter 4 khona umncwadi amaHebheru athi bukani ke nathi sisasalelwe ukungena ezweni noma ukungena kusabatha ezweni lokuphumula. Ngamagama sisasalele ukungena ekuphumuleni kwaphakade izulu esithi siyakulona ngoba asikafiki eKenani noma asikafiki kusabatha. It means kune possibility ukuthi singafiki khona uma sizophila anyhow sihamba noma kanjani sikhuluma noma kanjani egameni lokuthi we have received a once of grace or a once of gospel. Ayihambi kanjani. Ungaphingwa ma uyimisela kumbona uSimakade, ma uyimisela ngelinye ilanga ukuthi umbone uNkulunkulu akuphingwe emshadweni. Here's a piece of advice. Ngenani sixoxa nganza kwethu. Here's a piece of advice ukuthi ma ukwenzile bakhona abanye umpostoli Paul ku 1 Corinthians chapter 1 Corinthians chapter 6. 1 Corinthians chapter 6. Let me I don't find a little verse. 1 Corinthians chapter 6 from verse number 9. 1 Corinthians chapter 6 kepha verse number 9 wakhona. Verse number 9 kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Shothi laba babalwa la abantu abangeke balidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Number 1, ningadukiswa izifebe umuntu ofebayo akaya ezulwini nabakhonza izithombe neziphingi. Lento esikhuluma ngala abantu abashadile abahamba boyobhabhalala ngoba kubhabhaleleka kalula ngoba batshelwanga nalento okuhamba ubhabhalala. Isono sihamba bangelide kakhulu bafethu. Abona uma ushadile once wa decide ukuyolala uSathane usofaka ekhoneni la khona ngeke uzuvume isono ngoba the reason why kube lula kuwe ukulala is because uyitshele ukuthi ngizoconfessa kuNkulunkulu. Akuconfessa kuNkulunkulu isona sikho lula ngaleyo ndlela ukuthi mawusenza kuvele kube lula ukuphuma kusona. Siyakhostana kaluka kabuhlungu kabi kulula ukuthi usidle uma sewuqeda ukudla bese uSathane akutshela ukuthi how much you need to pay for lento wayenza. Akulula nje indlela kusemqondweni ukuthi ngizolala bese ngeke uNkulunkulu ngicela ungixolele. Akuhambi kanjalo. So that's why kubalula kwabaningi bethu ukuthi ahamba yobhabhala ngoba uzovuma kuNkulunkulu. Ukube kunjalo sonke ngaba kusenza kanjalo bese siyovuma kuNkulunkulu. Asilula ngaleyo ndlela. Abanye bethu sayitshela thina ukuthi sithethelela kukho njalo. So that's why kubalukhuni kakhulu ukuthi mangiqeda ukusidla kunemgwaqo kumele ngihambe ngawo ukuthi ngilungisa lento engidlile. Akulula. That's why some of us we have decided ukuphila ebuqilini noma sithule because we are not willing ukungena ehlazweni sivume ukuthi we have done this. And iningi lethu kube siyazi ukuthi isono siyakhokhisana, iprice yakhona ijule kakhulu ngaba okuningi asikwenzi.
That's why ke kuba likhuni namhlanje ukuthi masithi thina uma wakhe uhamba uyobhabhala lushadile hamba utshela indoda yakho ukuthi emshadweni wami angihambanga ngwethembeka uyabona inhliziyo yakho yasho ukuthi akuyobheda uNkulunkulu lo muntu uzomdubula lo muntu uzoje kuyisinjalo ke isona kodwa mhlazana ungena kusona kwakulula kakhulu usathana wakuprovide everything wakuprovide ngakama-accommodation wakuprovide nge-transport wakuprovide nga-everything ngoba efuna ukuthi ungene ukuthi uyophuma kaye usathana unjengomuntu ekuthatha ngesikepe ekuyise ekujuleni kolwandle kulula ukuthi nibheke khona bese ekujuleni kolwandle athi mina ngisabuyele emuva uyoyibonela wena ukuthi uphuma kanje umsebenzi wesona yilo kuba lula as we speak right now kunomfana obhizi nomama nje emsupply nga-everything am-entertain umuhle ejabule usathana unjalo-ke ukukitazela ukuthi akuyisa ekujuleni kolwandle mhla wafika uyothi ubona ukuthi ubuyela kanjani emuva isona. So umpostoli Paul ke ku 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abakudla ifa lombuso kaNkulunkulu number 1 izifebe number 2 bakhonza izithombe neziphingi nezihlobonga nabesilisa abalana izitabane ezihamba idunisela abanye amafana namasela abantu abatshontshayo abaye ezulwini nabahahayi nezidakwa nezithuke nabaphange abakudla ifa lombuso kaNkulunkulu besathi uverse number 11 silana ke kwalabo abakhe bakwenza ngoba ivangeli lomnandi ngaloko ukuthi all of us sine past tense sine past I mean to say all of us sine past kukhona sinezolo lethu sonke la njoba sikhona nje mhlambe abanye bethu bakhe bakwenza lokho engikushoyo. But what is more important, verse number 11, babenjala abanye kini. Just some of us sesishadile sakhe sakwenza. Abanye sasingazi, abanye ignorance sa decide ukuziba lokho ukuthi akwenziwa. Abebenjala abanye kini kepha senahlanzwa senangcweliswa senalungisiswa ngegama lika Jesu Kristu nangomoya kaNkulunkulu wethu. Umshado awuhlonishwe yibo bonke abantu. Umshado uhlonishwe yibo bonke abantu. Iloko sikumemezela namhlanje ebusuku. Mawukwenza lokho kuyeka. Aqhubeka ukwenza. Mawudecide ukuphila ubuqili uzophopha endaweni efudumele. That's why 90% yemishado abazalwane hamba uyobuka irate yama divorce lapha kwa Home Affairs abazalwane. Why? Because umshado abawuhloniphi. Abantu abangakholwa bangasinisiwe bangamazulu zu kulikhuni kubona ukushada ukulala nonkosikazi womuntu bamsihlonipha unkosikazi womuntu because they know ukuthi kuneziqalekisi mongena esibayeni sendoda wenza noma yini. Abazalwane kuphela bakuthatha lula ukuthi bayibhidlize imishado yamanye amadoda bese ungabe intaluta. I'm telling you ama principle akulomhlaba ayikho into oyenza ingana inkokelo. If you have decided ukuphila noma kanjani ubhidliza imizi yabantu you will pay. That is a principle of life ukuthi anyone otshalayo kufanele avuna lokho akutshalile. Principle of life. Umshado ohlonishwe. That's why nabangena emshadweni that's why noma kuyongena emshadweni kunezinto ezikhulunywa engathi shu ngoba le ndaba zama sex lani batshelana basabachazela amakhekhe to asika shona phansi bazi kahle la kudala sebalala batshele ngama principle of life ngoba ngakwazi abambe uGoogle kunezinto kumele batshelwe zona ukuthi umshado uyahlonishwa. Abanye bayakuphila lokho emshadweni baphila impilo obuqili beshadile bangamakhosikazi abantu baqhubeka bahamba nobhululu babo bahamba bayophinga not knowing ukuthi they will pay. Umshado uyahlonishwa kakhulukazi labo sisiphethe abancane basanda kushada ethi shadile nje aphinda aqhubeka nobhululu bakhe aphinda aqhubeka beyischeme ngalabafana efunda nabo ababekopana emanzini uma bageza namhlanje basazwana kunamadoda nebhadi ukushada namantombazana nganasimilo. Umshado kodwa uyahlonishwa. That's why ngithi mina ngokwesizulu abantu abanganaNkulunkulu abangamazi noNkulunkulu bayamsaba unkosikazi womuntu. Akulula ukuthi bayashada nonkosikazi womuntu. Kithi nje osisindisiwe nje kulula kakhulu ukhumula iphenti ukhumela indoda yomuntu awusabi awushawuna uvalo kodwa uyakholwa ukuthi khona uNkulunkulu kodwa alukho uvalela ukushaya ukuthi umyeni womuntu njalo lo engilala naye wakhohliswa yilo leliqili lendoda leli
nomkhaba nesisu isisu nentshebe lathi khululeka umvela sesiyafinalize siyahluka nomkhaba noma ngathi uyahluka noma athi akahlukana kunesivumelwano abasenza kusabe ukubhidliza umshado abanye abantu ngoba you will pay abanye bethu bayokhokha ngenyembezi abanye bethu bayokhokha ngendlela ezahlukahlukana abanye bethu bayokhokha ngokungakumina kuthule emphefumulweni uNkulunkulu yokomisa injabulo kithi noma sinezimoto sinemizi kodwa singabi nayo peace asimunci injabulo leya sazo sabanye abantu ubuhlungu uNkulunkulu wethembekile principle of life ukuthi everyone noma into ayenzayo kumele athole reward and you will pay awuhlonishwe umshado hlonishwa obani wonke umuntu bafana abancane abahloniphe ukuthi kunesivumelwano la unkosikazi womuntu lo abayiphile lo mpilo abaningi baba basemajele abanye bababula badutshulwa bahamba babhabhalana namankosikazi abantu hloniphe unkosikazi womuntu noma umbone elula kangakanani mekutshela ushadile phuma kuye awusabiyena usaba uNkulunkulu wayewufakaza umhlazana beshada umshado awuhlonishwa wonke umuntu ithi iBhayibheli ke abangawuhloniphi izifebe neziphingi uNkulunkulu uyokwazi ahlulela le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni lika Jesu makhono langakholwa September ungenele ukuzofunda uma usayimisela ukuthi usafuna ukuba iplayer ungashadi sifisa kubabongela omama bethu bashade namadoda athembekile no appreciate madoda amaningi awanasimilo la ngaphandle ahamba lala namathuke hamba yabhabhalala appreciate indoda yakho njengoba uyikhomba ngomunye uyithuka ngathi ukhuluma naye njalo ekhaya kunamadoda faithful la ngaphandle I'm telling you akhona uyibonga indoda yakho uma uNkulunkulu wakhe ukwenzela umusa wokunikeza indoda enjalo engaxakelwa isimilo engahamba ihlisa oziphi noma ikuphi uyi appreciate uthi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi wanikeza indoda enesimilo njengawe kunomama bethu abangakwazi uku-appreciate lokho ambona njengendoda engahlaniphile ngathi yisithutha uma emhloniphe embonisa ukuthi no what I don't have a secret kube ngathi akahlakaniphile kumele uku-appreciate lo kunamadoda la ahamba babhalala njalo mephuma kuyaziwa ukuthi akayibhekile isiketi kodwa la nihloniphayo nanithandayo amadoda niwabona ngathi awahlaniphile wathi awana ngqondo kunabantu besifazana abamthandazela kuba le ndoda yakho oyibuka njengesiphukuphuku eyithembeke eyidecide ukuba faithful emshadweni wayo ngenxa ukuthi yesaba uNkulunkulu kanti ishade nomafusha nomashova owena ungakwazi ukuyibonga ukuthi one day ngiyakubonga mina wami to remain faithful esivumelwano sethu noNkulunkulu sibabongela futhi nalabo abakhe bakwenza badecide ukuphenduka ngoba siyazenza izone ekwahlulekeni kwethu singabantu baphenduka futhi baphenduka ngokwethembeka kukho athi sengaphuma kulezi zinto uma appreciate same apply namadoda ashade nabantu besifazana abathembekile ashade namadoda athembekile sorry bantu besilisa abashade nabantu besifazana abathembekile omama bethu bashela everywhere esikhise eTexini esikhise kuphi kunabantu besifazana angaba entertain abafana bakushela noma uyifakile ring utshela umama likhohlwa kangiyenzi le ha mama khululeka ngeke ngikuhloteke ngiyenzi leyo nto le mina ngazodlalela la kimi thothi ngaleso sikhathi ke indoda yakhe ekazi yathi ngami ngiyabonga to remain faithful kunemishado ehleli ngokuthula kuhlangana abantu ababili abaneqiniso abesaba uNkulunkulu akulelwa amafoni nama message kulomuzi kuthule nje ku right umshado ohlonishwa wonke umuntu that's why ke uma ufuna ukuba indoda ama secret ungaye emshadweni ngikhulumile ngawo amadoda ngamaqili sabonga bafile platform ontwana bakaNkulunkulu abasenziwe egameni lika Jesu bakhona la ngakholwa September bangenele ukuzofunda kuphikisana but we are here to encourage everyone ongena emshadweni ukuthi mase udecide sekufika isikhathi sokushada kuyeke lokho abangichazela khona kunezinto ezibaleke kakhulu emshadweni kunezinto ezibaleke kakhulu emshadweni is to remain faithful until the end ngoba umshado ngokwawo kuyinkonzo it's a ministry so you are required to remain faithful until the end nasemshadweni ngoba as a result ngifuna ukubonisa ukuthi
wena ushadanga ngoba umuhle khona abahle kakhulu kunawe why pho ushadile because uNkulunkulu kwethembile ukuthi uzoyigcina le nkonzo yomshado kunabantu abangawazi umshado kumele bawufunde kuwena but you have decided ukuba yiqile emshadweni you will pay noma ungakhokhanga le kodwa uyokhokha ngaleya amantombazana amahle asebenza kahle awashadile wena nesishwapha sakho ushwaphuzela khona phakathi emshadweni baze bayamangala abamikazi ushade baboneni kulo wawo bathi uNkulunkulu ukhethe yena nesishwapha sakho phakathi izinqa nezifaca nalabo abanyathela ngabantwana basale nazo uphakathi nesishwapha sakho why because uNkulunkulu kwethembile ukuthi you will represent the kingdom well emshadweni wathi ufika khona wa decide ukuphila ubuqili but you will pay because umshado ngokwawo uyinkonzo so noma ubani ufika khona kumele uhloniphe kunabantu abanemali kodwa abashadanga why bana everything kunokuthi bashada bathenga imoto bathenga ini ngeke bashade wena usebenza na kahle imali yakho nje ayifana ngabe ushade kodwa uphakathi usemshadweni futhi uNkulunkulu yakusustain wawunikeza umuntu osifazana ongalilutheki ongabhayisisi izinto eziphathekayo uhloniphe umshado hloniphe umshado eloko sikusho bafowethu ebusuku noma ubani ophakathi azi ukuthi I'm here by grace akubanga ngobuhle nokuhlakanipha nokuba nemali kodwa uNkulunkulu decide ukuthi akakuphushele mina phambili so mo lapha phakathi ke uhloniphe lokho bafowethu nina uNkulunkulu anikeza amakhosikazi uhloniphe unkosikazi wakho mthanda umkakho simayisebenzela igama lokuhlonipha we know ukuthi iBhayibheli lithini but my point ukuthi mthando umkakho uka-appreciate lokho ukuthola umuntu osifazana ofana naye kunamadoda amaningi it's very difficult ukuthola umuntu osifazana kulula ukuthola intombazana kodwa it's very difficult ukuthola umfazi telling you mawuba nenhlanhla uNkulunkulu akunikeza umfazi umphathe ngezandla zombili ngoba there is a time and season abanye abageja isizini bayayifuna manje bayifuna nangemithi bayifuna ngama makeup bayifuna nangezipho namaruji idlulile isizini so uNkulunkulu wakwenzela umusa wakunikeza unkosikazi phathe ngezandla zombili umba uNkulunkulu ngalokho and uku-appreciate enkosini ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu anezomfazi bakhala amanye amadoda abanye abalali bashada nezimpempe zibathethisa kuze kusekuseni uNkulunkulu wakwenzela umusa ulala ubuthongo unepeace emzini wakhe ku-appreciate lokho ukuthi uNkulunkulu abakhala ngaka abanye nawe uyamangala mase kuxoxa emsebenzini ukuthi abafazi kuyisimanga ukwazi wena lokho emzini wakhe uNkulunkulu wakwenzela umusa ku-appreciate lokho ngokhona abantu amadoda ahlukumezela ukuthi wathola umuntu understand yamhlonipha amadoda anganangqondo ekuhluphekisela ukuthi yamhlonipha njengendoda kuba ngathi usithutha usejwayele lo makhwapheni lezi zasepoint ezazimdayisela umzimba bafowethu umshado uyahlonishwa basemshadweni abaningi bayakhala basebhotweni amafutha ashisa ungababona bafaka o2 abafaniselala no kick and boboza nama high heel lapha ekhaya khohlwa ziyakhala emini nobusuku awuhlonishwa umshado kwabakhona phakathi abawuhloniphe and siba appreciate abantu uNkulunkulu asinikeza bona nani abantu besifazane u-appreciate imizamo yendoda yakho kunamadoda azama ngaphezulu kwamandla akho u-appreciate indoda oyincomayo mayizama izama ungaphezulu kwalokho ungayicomparishi ngoba ubulala ubudoda bayo awuhlonishwa umshado that's why this is a piece of advice for everyone ofuna ungena emshadweni ukuthi uma ukhe wadecide ukuthi uzoshada naleyo ndoda yazi ukuthi ufanele uyihloniphe fanele uyithobele so that's why kuyingozi kakhulu ukushesha ulale kanti awuhlalela khona ukushada ngoba ngishilo eqaleni ukuthi osize bethu abafani khona iBaby Brown khona K47 khona Urban Ban khona oma Flywheel khona u45 khona ibhama zahlukahlukene kuyibad abana bafethu ake ngisho lento mina ngicela ukukhuluma ufethu ngicela ukukhuluma noma ngikhathele ngakhuluma ufethu kafishane ningivumele ukuthi ngikhulume kafishane ngakhuluma nobafethu kafishane ngikhuluma nje bese ngathi anginakile ebusuku
Cela ukukhuluma nje kafishane. Ngifuna ukutshela something ngisho lento le. Kuyibhadi noma angasebenzisa igama lokuba yibhadi. Akukuhle kahle, let me put it that way. Akukuhle kahle noma kuyazwela ake ngisebenzise le bad man. Kuyibhadi kwesinye isikhathi. Uandelana inkulumo yami kwesinye isikhathi sokuthi sometimes not always. Kuyibhadi kwesinye isikhathi ukungena emshadweni nomuntu wesilisa oyazi isex wakhe walala la ngaphandle. Kuyibhadi ukungena emshadweni nomuntu wesifazane owakhe walalwa sometimes. Angiphinde ngamemezela wona umshado. Sometimes ufuna ukujabulisa umuntu ongamazi ujatshulwa mhla kwenze njani. Kuyingozi kwesinye isikhathi ukushada umuntu wesifazane onolwazi indaba zamalalana ngoba awazi ukuthi yini into ayi-experienceile empilweni yakhe, uhlangabezane nani ohambeni lwakho ngoba imishado eminingi idaleka imisindo kanje idalwa ukuthi kunalo onganelile ngoba kunezinto azazi ngcono. Wena-ke mase ufikile kumele uwenelise lento ongayazi futhi ke ngebhadi ke uthola ukuthi uqalele ufika la kuwe iphathele ibaby brown yakho manje kakusahlangane ke uthola imali unayo manje kodwa isithupha uNkulunkulu wami kanti lesi sithupha lesukube akakukho la wakhe waqala khona wezokuneliswa yiso lesithupha manje inkinga kunala aqale khona isithupha sisebenza sometimes kuyibhadi kwesinye isikhathi ungena emshadweni nomuntu one experience endaweni zamalalana ukube mina ukuthiwa kuyiwa ngami manje uthi abaziyo abalala nabaziyo abangazi abalala nabangazi ngoba hey kubi uhubutala kungawazi ukuthi ubhekephi sebathu lo sisakekho lola kunento ayaziyo lo sesingcono futhi usebathu le ndoda le hey udala ihamba lona eyokhuluma ngelilanga yawuthula hey khuluma ililanga futhi inkulumo zosisibethu hambani ebuke inkundleni zokuxhumana mase bexoxa ngiyobona lapho ke ukuthi hey kuyibhadi ila unothisa kodwa we awona thina soshada inhloboni kaPende labo baseba ne experience ngathi othisha omkhulu bawo principal laba bantu basafuna ukungena wena bakufica uno standard 1 bonda futhi angithule asixoxeni kancane bafethu le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni lika Jesu makhono longakholwa zathemba ungenele ukuzofunda ayiphikisana kodwa ke it's a piece of advice hayi kabi bafethu it's a piece of advice ukuthi sometimes naloko kuyalidela ekufikela khona ngoba hey bafethu ayingiyathanda ukukhuluma kodwa ngikhuluma mhla kashada bafethu ayikuthule le platform abantwana bakaNkulunkulu abasizongelani bafethu ke sixoxeni ngafishane bese umuntu aphumule khathalekile ebusuku. I'm trying my best uNkulunkulu yazi bafethu ukuthi sibe khona sibe nawo live. Ngiyangihlelile kwesinye isikhathi umuntu abuye late gcina sibambekile kodwa ke uNkulunkulu yazi ukuthi we are trying ungaphezulu kwamandla ethu. Asenzele imali nodumo nokubongwa but sifisa ngathi singaphelela sonke ekhaya ngelinye ilanga. Aba requestile bafethu basho ukuthi ba requestile bese siyaxoxa bafethu egameni lika Jesu kafishane nje kafishane bafethu ngenani bakhona number requesting ma requestile usho nje ukuthi requestile bese siyaxoxa ngenza kwethu umshado awuhlonishwe umshado awuhlonishwe umshado molo tata you don't always have to go all in every game Yavakala. uvaka kuhle mhlekazi uphilile
Suyivalile ke ngoku. Uyandiva ngoku? Wethe tata, thetha mhlekazi. Okay, dada, hayi siyabulela. Hey Mangethe, uthathe kwenye indawo, uthinte kwenye indawo Mangethe, because ke le nto othetha ngayo yinto eyenzekayo. Kunjani ke? Iyenzeka kakhulu, especially kuthi thina abantu abasemabandleni abatshatileyo. Ndithetha nje nditshatile Mangethe. I think ndizaba na-18 years ngo-August. Hey, I don't see it. Yeah, no, ndizaba na-18 years, and I think into endenze ndame ndikule 18 years is because I have the fear of God. Umsebenzi endiwusebenzayo uyandihambisa kakhulu. Kuye kulapho ndiye ndimbone uThixo uba ndimoyika nyhani xa ndihambile. Ndihamba i-Eastern Cape yonke. Ndilala kwezi hotele, ndihamba netim yamadoda sisebenza. Abantu bazenze izinto ekuhambeni but ndingenzi into. Lapho ndiye ndimbona uThixo into yoba ndisindiswe nyhani, and I fear God. And I told my wife one time, I said, the reason why ndingenzi into is not that I'm not capable of doing anything, but it's that I fear God. uThixo ndimoyika sendindodwa. Now into yenzekile ke Mangethe, emabandleni esikhonza kuwo kwindawo esikuzo, we have allowed the world to creep in our churches. Normal into yokudyola, normal into yoba abazalwane bathandane. Ndilapha eBhayi apha eGqeberha. I was very, very shocked when I saw one of my former pastors ethetha ngalento ye-polygamist. Ikhona le video le series mose trendayo. As God's children, we were not even supposed to be discussing lanto, because ngamanyala kulo lanto, into ebonisa amanyala, into ephila kuyo. Now lo mfundisi ke uye wakhomenta ngalento into yoba ebandleni lam akuzuba khona kuthiwa ngibani lamfana lamntu ndimlibele, the main character, oGomora, oJonas. Yes, ebandleni lam akuzuba khona Jonas, kwathi yet it is something that is happening in his church. Abefundisi, they've allowed that thing. The couples zine-problems emitshatweni because of infidelity. And into endiyicaphukelayo nge-infidelity Mangethe is that no amount of counseling can remove esasilonda. Noba ungaya to the best counseling, it can never, it's a scar that is there forever. So into eyenzekayo ke ngoku, the church has allowed this wave of infidelity, okunganyaniseki nokuphila namanyala, kukhripe ebandleni, kungene ku-infiltrate. That's why imitshato yabazalwane iphela nje ngongathi umtshato it's nothing. If we can go back to the principle into about why uThixo ewudalile umtshato, I always tell young people that want to get married, ndithi umtshato, it's not about love only, it's about commitment, it's about the willingness, the desire to stay and build. And ayikho Mangethe indoda enothando olugcwele umzimba wonke, into yoba wena uhamba uthando oluyimvuze, there is no such. So into yokutshita, you decide, you decide, you entertain, you think about it. But if ulahlekelwe, especially xa umuntu osindisiwe, andimthetheleli umuntu ongasindiswanga. Abantu abangasindiswanga Mangethe, they've got a different understanding of izinto. Thina as Christians, we were supposed to have a different understanding yomtshato than elizweni. So what I'm saying is that I'm blaming the churches. Ubone nakwi couples ministries xa sidibene into yoba akuthethwa about real issues, kuthethwa about izinto zezwe, izinto ezingasakhi. Hence ke mna I decided on my own that I am going to build my marriage. I'm going to close the gap
keep up. le gap yomlalo, because esa space once sibe contaminated amandla yaphela. And I've seen great powerful men, abantu aba-powerful, aba-eloquent, but if uvule esa space, so usathana ndahle ndamkrobela into yoba usathana kufuneke ndimvale kule ndawo. Nditsho emsebenzini I am known into yoba I fear God, I am married, ndiyayithetha, I've got nantsi enye into mangethe mandiyithethe futhi. I've got female friends. Kwenzeka nje i-friends zenkosikazi yami ezinye they ended up being close to me as female friends, but they know into yoba my wife comes first. Now ndandenza le nto ke okurabha le muscle okurhalela abafazi babantu, because it's that thing ingqondo uyayitrayina. Sendithi ke into yokuchita, it's something that it's a thought. It started as a thought. Yes, exactly. Then you think about it, but not that ezo thoughts aziyezifike mangete, but if ulahlekelwe la understanding of fearing God, chitha utyiwe, because you will cheat, because you will fall into the trap. Abantu abayazi into yoba amandla asebungcweleni. Ndisitsho nje mangethe, i-problems that I have emtshatweni wami, they don't emanate from unholiness. Z-problems like financial problems, like any other couple and financial problems. Webo. So ke ngoku silahlekelwe yiloo nto. And when people look at me, they don't believe into yoba I'm close to 20 years of keeping it clean, of closing this space. uThixo ufuneka umoyike. So and le nto umoyika uThixo, it goes whether male or female. You have to fear God on your own. Njengoba ndisitsho mangethe, iyaphela inyanga ndingekho kwam. My wife knows. Ifoni yami xa ndingayibambi, xa ndingazoyibambi ifoni ndithi jonga ndiyasebenza ngoku. Ndisebenzela urhulumente mangethe, si-responsible for maintenance of all the courts. So ndiyakwazi ukuthi bendiseMonti last week, ndifuneke ndiye lento ngaseBloemfontein, because we are responsible. So ndingumntu ohleli nje usendleleni, and i-perception ye-friends zami nezamadoda anale understanding yento yoba njengoba ndihamba ndilala kwezo hotele ndinamankazana, yet that is the space again I find for me to connect with God. Uziqonda into yoba it's a space to connect to God. Ndiye ndarejistarisha mangethe, ndifunda ko-WhatsApp, because wherever I go I carried my books. Ndaqonda yoba ndisebenze ndibuye ndivale. So ke ngoku if ke ngoku wehluleke ukuvala esi space, especially as a man esenziwe today umtshato abantu bawuthatha nje light, bawubona nje ngento yoba no, umtshato utshata, abanye abafuni nokungena. It's because umtshato, it's not only about love, it's about when you bring God at the center. Njengoba ndisitsho nje, I'm not a perfect man, ndinazo izinto endinazo, kodwa they don't emanate from not fearing God. Yo. So ke ngoku amabandla asilemazile mangethe, we call these eloquent speakers into yoba makuzothethwa about i-finances, into like kufuneka ube nemali, kufuneka umthi, kufuneka umkhuphe umthini. Umtshato, it's about building, and wenze kube mnandi ukuhlala nespouse sakho. Yabona mangethe, njengoba ndihlala ndisebenza ndiye nditsho ndithi my home is the only place where I always look forward to ukuhlala kwam. Ndathi ngenye imini, ndatsho ngenye imini sesipheka nenkosi zami ekitchen, ndathi jonga, kufuneka siphathane kakuhle, ngicela undiphathe kakuhle. As amadoda we face too many challenges xa siphuma, but ke ngoku xa ndilapha endlini, it's where I want to sit, it's my hiding place, it's my cave. As a result, ndingumntu ongakuthandi nokuhamba. Uba ngaba kuthiwa yi-weekend ndifuna ukuhlala apha endlini, ngecawe ndihlala apha endlini nomkam, because umtshato it's also about creating environment uba makuhlaleke nawe. Now if unamankazana uya-WhatsApp uyathini, that space is contaminated. And awukwazi nokumseva kakuhle uThixo xa udyola, xa ubuhule, yeyona nto ndicaphukela. And ke mangethe, one of the things which has molded me to be a man that I am, utata wam wasishiya sina 3 years. Ndiliwele mna mangethe, ndiliwele. Utata wasishiya sina 3 years ngenxa yenkazana.
wamshiya umama wamdivorce. So I always told myself into yoba esi ispace sokudyola samankazana ndizawusivala ngci everything with my all being. I will never contaminate this space. As a result, in my family, I'm the only one azange nabizelwa family kuzothethwa into zam zasemtshatweni till today. I'm close to 20 years. Not even a single day. And ngayibona into yoba ukuze wonwabe emtshatweni wakho ikhuphe ifamily yakho, ukhuphe umama wakho okuzalayo, ukhuphe brothers zakho, ibe about the two of you. The only person who's allowed to interfere emtshatweni is God. Jesus. Xa umfazi wami ndingevani naye mangethe ndihamba ndiyomxela kuThixo. Ndithi Thixo, yambona lo mfazi. And ke ngoku what we have done with my wife, we've also surrounded ourselves with couples that are married. Ukubona abahamba to the same journey. Xa sixabana nenkosikazi yami ndiyomxela kwezatshomi ndithi khawuthethe naye itshomi yakho. Uyabo naye unkosikazi wami uyahamba yongixela kule tshomi yami ndive sendifowunela. That is the environment that we have built. So ke ngoku if you don't have anything oyibuildile as apho uthatha khona amandla once wacontaminate sa space and as a result amabandla ethu entertainer lento abantu kuyathandwana kuyadyolwa ebandleni as a result akusekho mandla emabandleni and abona abantu abadyolayo ebenza amanyala ngaba bekwe kwifront uba mabaseve bame phambi kwethu basikhonze. So what I'm saying ingase siphindele back to Embo where we close this space and then ndimcela uThixo ndizibone samthi uThixo wami ndingade ndihendeke because I fear you. I am doing this because I fear you. I made a vow with you. Webo. So nanzo ke into endimisile njengoba nditsho ke ndithi if problems that I have emtshatweni wami, it's normal problems, financial problems, of which I cannot leave my wife because of financial problems. My wife cannot leave me. For 10 years I was unemployed. For 10 years. Kodwa nditshatile. And my wife stood on the gap. Yabo. Today I have 2 cars, I have 2 houses. Why? Because because the attitude to build was there. So what I'm so Mangethe, we can have strong marriages. It is simple. We close this space. Namhlanje into yamanyala into eqhelekile. Into kwaziwe nje ukuba uyindoda ethanda nayo emsebenzini, uyindoda eloose ehambita. There is no such indoda enomvuze yothando. Bubufebe bubuhule obungenathika. Now we need to go back as married people. We fear God. In marriage bed, la verse ethi marriage bed must be honored. Apha kwam xa ingekho inkosikazi yami iyahamba iye ko-KZN entabeni ihambe iyothandaza ndiyayikhulula because I know the vow that we took. And senze isigqibo nenkosikazi yami sathi jonga mhla ndalala nenkazana okanye nawe mhla walala nendoda sizawukohlukana, sizawudivorce, savumelana. Yebo. So we need to go back. Amabandla especially apha eBhayi Mangethe. I wish uzukuza apha eBhayi ngenye imithi kuzawuphi imali ndikuzisa apha. Kubonile bhuti apha kuyathandwana ku worship team kuyathandwana. Abefundisi they see this, they say nothing. Because kaloku uMangethe unikela kakhulu asikwazi kumreprimanda, so makaqhubeka alale nabantwana babantu apha ebandleni. So ke ngoku the fear of God is no longer there. That is why emabandleni ethu ungasekho mandla, asisaboni iz miracles. It's because ispace sethu esebekufanele basigcina singcwele sicontaminated. Mandehle Mangethe bangena abanye abazalwane. Obhuti siyabonga kakhulu. Yazi ngivamisa ukuthi mina iholiness yiyodwa. It's a weapon. I-holiness yodwa ukuba ngcwele kukodwa. A faithful man. Indoda noma ngathiwa ayithandazi kakhulu, ayinamavesi, ayinazambulo, imi kuphela ngobungcwele, igama elilodwa eliphuma emndodeni eyimi kahle noNkulunkulu, amasosha ayinkulungwane ngoba i-holiness ihamba ibanga elide, indlula imithandazo eminingi neminikelo nezambulo namavesi. Mfowethu
I think okufuna si-emphasize kakhulu nasemadodeni amadoda ngoba nomsila phambili kodwa they are not leading their family by example ngoba in the Old Testament abantu abafana noJoshua wathi mina nomndeni wami siyomkhonza uSimakade but la madoda akhona la ayadakwa ayafeba ngisho nezingane zabo abayizalayo ngoba immediately ingane yakho izalayo umfana ingafisi ukufana nawe it means awusona isibonelo esihle eyinganeni okuyizalayo umubi uwedwa ngoba ingane ifanele ibuke kuba white ngifisa ukufana nobaba endlela athanda ngayo umama ngendlela ubaba esinakekela ngayo siyamazi ubaba akasebenza kana imali but this man is trying so a good leader leave leaders behind ingane zakho kumele ifundele kuwe because you are a good example kodwa yikho into abazoyifunda kuwena ngoba ukusebenza kwakho uyasebenza but you are not a man ngoba awubi indoda ngoba unomsila so sifuna uku-emphasize nasemadodeni ukuthi enye imbobo eyidala umkhulu umsindo nokuxekeka emndenini because la madoda athi angama-leader wasiwona ama-leader kuwukuthi phela anomsilazi nokuzalisa kodwa yabona kuyo yonke imizi indoda enganama-principle akunakuthula akunakuthula akubingelele bhuti siyabingelela lapha phezulu egameni likaJesu ya nami ngiyabingelela man of God ngibingelela kakhulu nenceke beceda ukukhuluma manje bhuti ya mina ngisempumalanga eWitbank mfowethu ya umpostoli ulungile kodwa ngisiyena umfundisi wama-title ya ukukhula kwami ngakhula kabi ngasho ukuthi ngangiginza ngangena eFaith Mission iMain Church engikhulelekilo iFaith Mission until uNkulunkulu wangisebenzisa wangikhomba ukuthi umthetho webandla usebenza kusebenza umthetho kaNkulunkulu manje okungijabulisa kakhulu njengoba ngikulalele man of God ukhuluma ngokuthi umshado uyahlonishwa very powerful very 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 powerful into engihlala ngipreacher noma ngishadisa into engihlala ngiemphasize kakhulu ubungcwele holiness ngoba in these days holiness abantu abayifuni ngathi mina ngishada uNkulunkulu anginike inkosikazi yami ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi anginike inkosikazi ngoba wami unkosikazi ngamthola ngoNkulunkulu uNkulunkulu wangenzela umusa ngathi mangishada ngazitshela ukuthi inkosi angisafuni next ngicela ukuthi inkosi uvala amehlo wami ngibona izihlahla ngibona amatshe mangibona inkosikazi yami ngibona imbali echakazayo ngibona indoni yamanzi usakhuluma man of God usakhuluma ngobungcwele ukuthi umshado mawuhlonishwe bengifikela le scripture lesi sila kuNumeru 32 ya ku verse 23 ngiyaxolisa ukuthi ngibe fast or mangaba ngifast ngiyaxolisa man of God awezwakala khululeka nceke inkosi khululeka bhuti uzwakala nje kahle nje khululeka yeah kuNumeru 32 verse 23 iBhayibheli lithi kepha uma ningenzi njalo bhekani nonile kuJehova yazini ukuthi isono senu siyakunifumana uyabona man of God usakhuluma ngokuconfessa ngokuvuma abantu bangayithatha kancane le platform le bangayithatha kancane ngoba isono siyingozi and isono umuntu simfikela la sekanethezeke khona la itshela ukuthi yabona manje mina I'm holy ngingcwele as long angakavume ezusasho ukuthi kumele uconfesse uthanda ungathandi kumele uconfesse it's true I remember ngelinye ilanga nami ngenza iphutha man of God ngathi mangenza iphutha ngomunye nje omane wangiqabuza ngeza same time kunkosikazi wami ngamtshela exactly lento enze ukuthi yazini kwenzeka into eso kwenzeka into eso yes kwenzeka into eso ngathi makwenzeka into eso ngathi inkosikazi yami ngicela ukuthi ungenzele umusa ngiyehla and ngicela ukuthi ungisize ukuthi ngirepent
Mm. ngirepent I confess ngasho ukuthi ngumfakazi kulento eyikhulumayo ngumfakazi net ngekiss uyabona man of God Kanti esikhuluma yeah ngayo. yes that's why ngijoina le platform ukuthi kuyavunywa and kumele umshado uhlonishwe ngoba in these days abantu bathatha ngathi umshado into yokudlala ake ngibeke ngithi bosafaka kancane amanye amaphuzu ukuthi kunabantu abanemali ake ngibeke ngithi umshado uvela kuNkulunkulu baningi abantu abanemali abafisa ukushada kodwa bakhone until baze barepent basondele kuNkulunkulu uNkulunkulu abaphe okungokwabo but abantu in these days they fake because of unemali ezibosasho ukuthi uthatha advantage ukuthi mina nginemali hayi mina ngiyamngena nangilona anginemali mina ngiyawubhidliza lo muzi lo manje la kuNumeru la uNkulunkulu uthi uma ezusasho man of God ngi-emphasize lamazwi ukuthi kuyavuma lithi kepha uma ningenzi njalo bhekani nonile kuJehova yazini ukuthi isono senu siyakunifumana bese mawufunda uProverbs 28 verse 13 lithi iBhayibheli lithi ofihla iziphambeko zakhe akayi kuphumelela kepha ozivumayo ashiye uyokuthola umusa umusa yabona namanje le platform le ingakho ngikubonga man of God ukuthi uNkulunkulu akusebenzise in these days it's all about pastors. It's all about church. It's all about English. It's all about whatever onako. It's not all about Christ. Ngoba umuntu okumele kahle aphakanyiswe uJesu Kristu ngoba uthi uPaul ubheke kuye ufunda kuye nathi kumele ukuthi sifunde kuye ngoba uJesu wayeholy and in these days uma ukhuluma ngobungcwele abantu abakuthanda abantu angeke bakuvume ngeke bakuvuma abantu ngeke bakuvuma manje ngiyabonga le platform man of God ukuthi umshado mawuhlonishwe and kuyavuma and ngiyabonga le platform le ukuthi mawungavumi uyazibopha yebo yeah uyazibopha and le platform lena usayisho ukuthi yabantwana bakaNkulunkulu omunye uzomane just nje afuna ukuzijustify just to reason enze zonke lezi zinto zangenxa ukuthi ugcwele ufebe njalo I remember ngelinye ilanga man of God ke ngayicacisa ngathi mina kuhlukela ukusonta nokukhonza uNkulunkulu ngoba abekho abantu abayingozi njengabantu abasontayo man of God and abekho abantu abapretenda njengabantu abasontayo ngoba umuntu osontayo number 1 makenza isono uyakhota yabona njengoba le platform oyenzile le platform njengoba uyenzile man of God iplatform yokuthi umuntu nomuntu abuyele engqondweni zakhe aconfesse kuze alibone izulu manje mangisho ngithi there's a different ukusonta nokukhonza ngoba abantu basontela ukungcatshwa ukushadiswa whatever but ukukhonza uNkulunkulu zintathu izinto number 1 ukulalela number 2 ukwenza number 3 ukubonga ukukhonza uNkulunkulu manje ingakho ngibonga ukuthi uNkulunkulu akusebenzise akwenza ukuthi uvule le platform ngize nami ngize ngiquote uNumeru la ukuthi isono mawungasivumi siyokufumana impela isono banenge abantu engibaziyo ababanjwe isono and kakhulu la mina la ngakhona njengoba ngisho ngithi ngisempumalanga eWitbank akujolwa ngadecide ukuthi my best friend is my wife umnganami omkhulu it's my wife ngadecide ukuthi the way ngibona ngakhona kujola even akuma fraternal kujola yonke indawo kwenze kufebe and uthi noma ufika uze kunuka ufebe usho uthi ya lana ayikhona kushubini manje ngiyabonga man of God ake nami ngehle Mfati siyabonga kakhulu Mpostoli siyathokoza kakhulu lokho sukushoyo siyathemba futhi abalalele khona bakufunda siyafundisana sonke njengoba yes ulona lo thatha okwakhe nayefunda lapha siyathemba futhi ngone umshado eyolekelela okubaleke kakhulu ukuthi come on ngosuku sonke kunecule lithi ngoba mnandi sesiphe
elele sisonke Yes. ekhaya lokho Yes. ukuthi Yes. kungabikho osalele ngemuva obanjwe izinto ezincane engenasidingo ethe khona emshadweni kodwa behave njengentombazane ephaka khona emshadweni kodwa behave njengomfana sifisa uku-emphasize Come on. lokho Come on. ngibona omunye ehleka lama uthi kwenzeka iphutha ngakukhisa umuntu kodwa kwathi ngakale ngomtshela ngoba wawunalo elungelo lokungamtsheli unkosikazi wakho ukuthi kunekhisa usibani bani Yes. but the truth ukuthi Yes. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi kwenzekile now Yes. into esathana Yes. embi ile yokuthi abantu kunokuthi bayoxolisa la ngoba this thing yokuconfessa i-interpretwa kabi abantu usathane Come on, benza ukuthi come on. bayoconfessa kubantu ungamelanga baconfesse kubona ngoba angikwazi ukubona wena bese ngiyoconfessa kuNkulunkulu that's what Come on. uPostoli Paul athi kulokhu ngiyazama ukuthi ngibe nenembezo omhlophe phambi kwabantu nakuNkulunkulu Yes, yabona ukuthi yes, kokubili yes. kuyahambisana so akumelanga ukuthi ngilimaza abantu ngovuma kuNkulunkulu mangilimaza unkosikazi wami kumele ngiyoxolisa unkosikazi wami Come on. Come on. elokho Come on. sikusho bafowethu ukuthi masikhuluma ngoconfess uma ukuthi sivumelano simoshile kumele Yeah. uyosilungisa kulabantu Yes. ababili ngoba usenze phambi komkakho usenze nomkakho wasenza naphambi kwaNkulunkulu so awukwazi Yes. ukuvuma komunye ungavumi lapho udlala ubuqili Mm. Mm. so siyabonga kakhulu Nceke Nkosi siyathokoza kakhulu uNkulunkulu Amen. akwenza njalo khona omunye Amen. la obhalile lathi nibizana ngo-man of God kuwukuthi phela amanye amagama a-interpretwa kabi esikhathini esiphila kusona that's why Yeah. kwakuthiwa a man from God kuthiwa indoda ethunywe uNkulunkulu for example even le gama lisebenza kakhulu from ku-Old Testament kuthiwa awukukhona indoda Yeah. ethunywe uNkulunkulu a man from God ukuthi namhlanje-ke mhlambe lama-title noma lamagama asebenza ey'khundleni ey'thile kodwa-ke Come on. asendlule Nceke siyabonga kakhulu Amen. Amen. My sister be greeted. I hope uyaphila sis. Ngiyaphila kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Greetings to everybody in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. So today angifuni ukukhuluma out of experience because I have never married. However, I want to speak regarding observation, what I've observed. And it does not necessarily mean that whatever I have observed from those who are in marriage is the truth. Right? It's an observation. So, number one, I want to go back to the first gentleman that spoke. He spoke about the fear of God. Yes. Okay. I've observed that there are two critical issues. Okay. It's the fear of God and issues of the heart. Okay. But before I speak, ngifuna ukuqala lapha, I believe you did read from it, Hebrews 13 verse 4, that marriage should be honored by all, and that the married bed should be kept pure, for God will judge the adulterer and all sexually immoral. Right? So people are supposed to be trembling at this word because knowing that God Himself will judge, it's supposed to instill the fear of God in people's hearts, but their hearts have no fear. Right? Why must we fear, or why must we place reverence in this verse? Because it's the foundation that was set by God. It's a word that has been established by God. We can look for 16 different reasons why. It's irrelevant. What is relevant is that this is the word of God. If God says something and we believe and we trust in Him, then we should fear His word. We should not try to break it apart and find 17 different reasons why a married bed should be kept pure. If God says keep it pure, full stop. It's the word of God. And then cheating, it's an issue of the heart. I want to let me start with Historiska Joseph. So let's start with the fear of God. Yabona uJoseph, he had many opportunities presented to him by Potiphar's wife. Many opportunities. But why is it the fear of God? Because when he prayed, he said, or when he spoke to himself, Lapaya in Genesis 39 verse 9, he said,
how do I do this great wickedness and sin against God? He did Okay. not say against Potiphar. He said, he didn't say, will I be caught? You understand? Bazombaqana. He said, how do I do this against God? So his fear was directed at God. His fear was not directed on whether or not uzobanjwa. So it is the fear of God that will keep many from sinning. Why? Because we go back to Hebrews 13 verse 4. It's established, it's set by God. Proverbs 8 verse 13 says that the fear of the Lord is to hate evil. Joseph hated this evil because he had the fear of God in his heart. So we look at the issues of the heart. Matthew uthi, for out of the heart comes evil thoughts, comes thoughts of murder, adultery, and sexual immorality. So cheating is not only about the physical act, it's about entertaining the desire. Okay. Yabona lapha David, wabona Bathsheba, ne? Yes. And he first had the desire. And he allowed the desire to grow in his heart. Why? Because maybe at that moment, the fear of God was overridden by the desire that he had for this woman. So his desire was greater than his fear. So when he started to entertain this desire, he eventually did the act. It's the matter of the heart. When he prayed, he said, create in me a clean heart. Okay. So inkinga bekuphi? Besenhlizweni Senhlizweni. yakhe. The issue was in his heart. Because he said, create in me a clean heart. We understand. So it's, do we have the fear of God? And what is the things that we desire in our hearts? So cheating is not only about the opportunity. It's not only about physical act. It's what we are entertaining when we are committed to somebody else. It's also those late night conversations that you should not be having with somebody's wife. It's that name you give another woman at work to say, this is the office wife. What is that? What is that? Because if you cherish and you love your wife, you will not give that title so freely, so loosely to somebody else to say, no, this is my work wife who brings me lunch. It shows that there is something in your heart that is not okay. There's a desire in your heart just because there is no physical interaction, but there is something that you are in. There's a desire to label somebody else as your office wife. There's a desire in there. So I think because now we've established that it's the issues of the heart and it's the fear of God, we should rather be praying for the fear of God to come back to people's hearts. People should start fearing God again, and then we should examine what's inside our hearts. And from Proverbs 4 verse 23, it says, above all else, guard your heart, for everything you do, it flows from the heart. The issue is in our hearts and the fear, the lack of the fear of God. Ngicela ukuyishiya lapho. Oh, ayokhuluma sisi, hayi. Siyabonga kakhulu, hayi mfethu. Udaba lisenhlizweni. Lokho sikusho ngenze kwethu ebusuku sisho njalo. Siyambonga uNkulunkulu uyasisiza sonke siyafunda. Nababheka emshadweni abathatha amanothi. Siyafisa kakhulu ukukhuluma indaba zomshado kakhulu ngoba imshado eminingi ayinaka ukuthula, banemali bayasebenza bonke. Sibalekela ama-principle ayokwenza umshado bemnandi, because once wayivula le ntubo yokufaka lento yobufebe phakathi emshadweni, ilelo langa ngeke uphinde ube nokuthula. Ngobabuza bakhe batesta, bakhe bakwenza lokho, abaphindanga babe nokuthula. I'm telling you. So ke sifuna uku-encourage ibandla lakaKristu, umzimba wonke kaKristu, ukuthi umshado awuhlonishwe wonke umuntu. Osemshadweni akahloniphe umshado, ongashadile akabahloniphe laba abasemshadweni. Ithi iBhayibheli okuhlanganiswe uNkulunkulu mawungabikho umuntu okuhlukanisayo. Manje kwenzakalani makukhona umuntu okuhlukanisayo? Shothi kuyisitha, uyisitha lo muntu, umile isitha noNkulunkulu, uhlukanisa
uhlanganiswe usimakade noma ukuthi uhlanganisa ngayiphi indlela. Umshado uyahlonishwa, indaba zabantu ayingena, ubhidlisa ungeni ngeenkinga zabanye abantu bese kube wena uthola ithuba lokulala nonkosikazi ngoba waxoxela indaba zakhe. Siyafisa ukucizelela kuwo wonke umuntu ukuthi hloniphani imishado yabanye abantu, ayikhulumi indaba zabanye. Kunemishado engasekho namhlanje kwaxovwa wena. Ungayikhulumi, ungayifaki umboko wakho into ezokwenza umshado yabantu iphele, phuma kuzona. Umuntu nomuntu uyayimela phambi koNkulunkulu. It's a piece of advice, umshado uhlonishwe. Abasemshadweni indaba zama-cheating njengoba usise esho nje, it's your choice. Uthi uJesu phakathi ekujuleni kwenhliziyo ila umuntu ukhuluma njengokuchithuma kwenhliziyo. Wayekhuluma lento yathi kuMateyu chapter 23 uma kuphikiswana indaba zabafundi bedla bangageza izandla, wathi uJesu ekujuleni kwenhliziyo la kuphuma khona izinto ezingcolile. So ke uma kukhulunywa indaba zamalalana, uJesu in the New Testament chapter 5 ngathi incwadi kaMateyu uthi in the Old Testament kodwa ungaphingi futhi ungafebi ngamanye amagama ulimi lwethu lwanamhlanje, but in the New Testament lento obufebele iqala ibe idesire enhlizweni yakho, iqala ibe lento ukuthi uma ubuka uJim uzwane njengoba uthi kodwa umnyama kamnandi ungunkosikazi womuntu, that desire uthi kodwa leli daka endlela emnandi nezihlathi uNkulunkulu angathi igwinya yazi ngithanda leyo nto leyo uNkulunkulu judge from that thing. Leyo nto le chashaza elikhona enhlizweni yakho uNkulunkulu judge from lapho. So ke it's a piece of advice bafethu ko wonke umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. That's why ke sithi mase kufika bazomshado shada kahle ukuthi mawuphakathi ungasokulunguzana ngaphandle. Siyabonga nganza kwethu, ake siphumuleni. Sizama konke samandleni uNkulunkulu aselekelela futhi uyasiza ukuthi sibe khona ukunimemezela ivangeli ithuba lisekhona. Onendlebe makezwe lokumoya okushoyo emabandleni. Siyabonga kakhulu bafethu, uNkulunkulu umsasigcine asilonde endaweni ezahlukahlukene, umshado wakho uphathe kahle. uNkulunkulu akulonde akugcine kulo mshado ube impumelelo. Yabona bafethu, awuthi ngishadaze. Awasathana ubeke ngiyakhona ukubhala la uthilo. Hayi bafethu. Hayi sihleka noma simuka namanzi uthi ishadile yona inceko esindisiwe ngizoyibambisa ibele. Hayi bafethu siyabonga. Hayi ezweni oba siyaphila ezweni impela nje kweli kaMthaniya. Sodoma neGomora siphila namadodana aseBhabhiloni. Namadodakazi yoFaro ukhona la uthi sefuna ukubonga ngebele. Shothi yonke into esikhuluma la akezwa lutho nje, iGibhithe egcwele inhliziyo. Abantu ogcwele isiko sethu Jesu. Siyakubonga uNkulunkulu ukuthi uyidwala inkosi yaphakade. Sibonga ithuba uNkulunkulu siboleke lona ebusuku. Sibonga ukukhuluma kwethu uNkulunkulu ethi ugcwele ukukhuluma kwakho phakathi kwethu. Uselekelela usikhulise kwazini wena nasekwenzeni intando yakho. Father, we pray egameni lika Jesu Kristu sazolala baba siyathandaza. Sicela ukulekelela uNkulunkulu othi ongcwele ubusuku bonke egameni lenkosi. Amaphupho, imbono, iphimbo simelana nokungaveli ngawe, ungaveli kuwe. Ukukhuluma kwesitho siyamelana nakho egameni lenkosi ethu Jesu. Nali ibandla lakho nabantwana bakho oyithengele bona ngalakho igazi. Siyathandaza baba, balonde entendeni esandla sakho, balonda komubi obothi ongcwele ngosuku lwakusasa. Usithandazela ama-phone call siwa-receiver akube indaba ezinhle. Babothi ongcwele, we pray ukuthi uyosilonda kulesi sizukulwane nalo uphithiphithi nemisindo ekhona eNingizimu Afrika egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, nilaleni nenkosi. Hey, siyabonga nganza kwethu siphumuleni. Asibonane ngolosini bafethu.
makukuhle enkosini, siyabonga kakhulu. Good 19.